Hey, umgqibelo omuhle kushisilanga sesehlabathini nangunomoya welwandle uyashaya. We are live at New Beach Arena, South Beach, eDurban. I am Nondibiso and I am your sports butterfly. Kungenjalo mina ngithanda ukwamukela ngithi nje welcome. And I know ukuthi sizo-enjoy because we've got fixtures for days. Khona ama-game azodlala namhlanje. Ukuze wena wazi ukuthi ke who's walking away with the win kuna yonke ama-fixtures esinawo. Stay tuned, ungayi ndawo. Tell others to tell others ukuthi PBSL ikhona, proudly brought to you by PBSSA, One Nation, One League. Ngokunjalo futhi on all our socials we are PBSL. When I press the like, the follow and the share button on PBSL, tell others to tell others ukuthi game ikhona and kusazoba mnandi kakhulu. Wena nje nomngani wakho nabangani bakhe, stay intact. We love you. Manje mbukeli siza kuwe sila eSouth Beach lapho sikhona. Zihlangene ke zibambene. Phakathi kwayo Golden Chiefs kanye neSiyakhula. Naba sebephakathi enkundleni. Balindele ukuthi umdlalo uqale. Nangu noMpempe basazama ukuthi bakhulume nokapteni bazi ukuthi ngabe kuzoqala kanjani. Naba bezama ukukhuluma uNoMpempe babonisana nokapteni ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Nako ngathi game isizoqala njengamanje. Game ngasizoqala kodwa kusakhona ukubambezeleka okukhona. Sakhona ukubambezeleka okukhona, khona into ezisenziwe ezincane kusathathwa nezithombe. Naka igame ilunga nabadlali besakhuluma. Asazi ukuthi kwenzakalani ngempela, kukhona ukubambezeleka okukhona faka ngabe umdlalo usuqalile njengamanje. Iyona igame phakathi kwayo iSiyakhula kanye nayo iGolden Chiefs. Kubukeka ngazathi umdlalo lo ozoba mnandi kakhulu. Umdlalo ozoba nzima. Naba basalungisa. Nangu noMpempe zama ukuzibiza ezihlanganise ethi azibuye la singene phakathi. Nazi sihlangana naku zingena phakathi naba belungu noMpempe kanye nabasizi bakhe. Nangu noMpempe isusa phakathi kwayo iGolden Chiefs kanye neSiyakhula. Naba belungisa bethandaza beshaya umncane umthandazo. Banovalo. Basayibika indaba yabo uNkulunkulu. Basayibika indaba yabo. Angazi ukuthi kwenzakalani ngoba fanga umdlalo usuqalile njengamanje. Angazi ukuthi wenzala nangu noMpempe phinde ishaya indweba lisuka umdlalo. Iyona ke igame le ephakathi kwayo iSiyakhula kanye neGolden Chiefs. Kubukeka ngazathi sizobambana ongaphasi nongaphezulu. Kubukeka ngazathi kuzashuba ngempela. Kukhona nje ukubambezeleka ukwenza kancane phakathi enkundleni. Fanga umdlalo uqalile kade uNoMpempe ifuthi indweba. Nabasizi baNoMpempe sebelungele ukuqala umdlalo. Nayi umdlalo. Nayi Siyakhula kuyiyona ezasusa ibhola. Nayi Siyakhula kuyiyona ezasusa ibhola. Wayishaya uNoMpempe wasuka umdlalo. Hawu madoda ithi yazama iSiyakhula lapho umele eceleni. Nali aliphinda ibhola liya ngakhona ngale Golden Chiefs ya defender. I-defender libhola lisendwa nempi. Asho yakora iGolden Chiefs. Iscore 1 not iSiyakhula. Nali ibhola libuyela khona eCenter njengamanje lizoqala manje iyaqala liyasuka. Nali liyaqala liyasuka ibhola lizosuswa iyona iSiyakhula. Lizasuswa iyona iSiyakhula. Zasuswe iyona iSiyakhula zisuka nje sengena igoli madoda. Kwaze kwanzima. Ngomzuzu nje wokuqala nangu noMpempe beshaya indweba beyisa khona uya defend iGolden Chiefs. Nayi iGolden Chiefs izama ukulihambisa madoda izama ukuliphindisa iyalihambisa phambili. Izama ukubonana iGolden Chiefs labuyele emumva. Bazoliqala phansi walithatha ukhipha walibamba. Nangu ukhipha eliphose eliphindisa phambili. Nayi iGolden Chiefs ithi yantshontsha. Lasho laphumela ngaphandle. Lasho laphumela ngaphandle lizabuya nayo iSiyakhula. Lizabuya nayo iSiyakhula. Nayo iSiyakhula iliphosa. Nali liphethe umdlalo weSiyakhula. Nayo iSiyakhula iza nayo. Nayo iSiyakhula iza nayo yashaya balide laphumela ngaphandle.
liyabuya ngaphandle ibhola lizothathwa iyona iGolden Chiefs neGolden Chiefs nangumdlali enikeza ukhipha nangokhipha elisuselisa phambili nali laphinde lakhala igoli njengamanje 2 Golden Chiefs not isiyakhula ize kabi iGolden Chiefs ayidlali imani ithatha ibhola lisephambili kanti futhi iyabonana nomoya ke ukhona ke okuyiwona odidisayo ibhola abadlali abanye baphambana nalo kodwa bazama ukuyifunda imuvo ukuthi ukhona umoya nayi siyakhula ilisusa izama ukulisa phambili lasho laphumela ngaphandle lashaya kuyena umdlali wesiyakhula nayi Golden Chiefs lithatha izama ukulihlanganisa naye ukhipha elisa phambili nanga umdlalo weGolden Chiefs ecishe langena ize kabi siyakhula ize kabi iGolden Chiefs icishe ithola igoli lesithathu naye siyakhula izama igoli ukulisa phambili kwadla ukuthi madoda awafika walibamba ugoalkeeper weGolden Chiefs madoda naye izama ukuhlanganisa iGolden Chiefs izama ukubheka phambili izama ukufunana kapha kwasho selihlangana siyakhula nayi siyakhula naba bemakana besho behlangana nayi siyakhula lithatha madoda ithi lisa phambili yavimba iGolden Chiefs naku lisendaweni yembi nali ibhola lisendaweni yembi esiyakhula asho lithatha ukhipha wasizwa liphindisa phambili nali njengamanje libanjwe iyona isiyakhula yathi yakhahlela isiyakhula madoda walibamba ukhipha weGolden Chiefs nayi siyakhula ilivimba ibhola emumva ilibuyisa lizama ukulisa phambili nayi idlalela emumva ibhola bathi bayakhahlela lasho laphumela ngaphandle nayi njengamanje lithatha iGolden Chiefs lisa phambili lasho laphuma nali bezama ukulisusa iGolden Chiefs lalimba ibhola badlalela endaweni embi kodwa ke ukhipha walithatha weGolden Chiefs waliphindisa phambili lobheka licishe likhala asho yavimba madoda isiyakhula asho yavimba isiyakhula yazama ukuhlanganisa kapha amalabile kwaGolden Chiefs lasho lakhala umadoda lasho lahlala madoda 3 Golden Chiefs not isiyakhula kwaze kwanzima olibelethethe ukhoshi ngaphandle faka umoya uthi bafana bamayibo kani igoli kwenze njani nangiya uNompempe eyithathe ibeka phasi ethi izosuswe iyona isiyakhula nayi isiyakhula belizama belithatha naba belungiselela ukulisusa nabalisusa madoda wathi uyalintshontsha kepha walivimba ukhipha weGolden Chiefs nayo ukhipha weGolden Chiefs elithathelisa phambili lafica lacishe labona umdlali lathathwa iyona isiyakhula naye iGolden Chiefs ivimba madoda lifike kuyena umdlalo weGolden Chiefs uthulisa phambili kepha phambili akukho umuntu lafela lishayisa kukhipha nali ibhola libuyele emumva likuyona lafike lathatha umdlali weGolden Chiefs selikhipha nangokhipha elithathelisa phambili weGolden Chiefs lafike lathola yena umdlali weGolden Chiefs naye iGolden Chiefs izama ukuhlanganisa liphoseke manje ibhola ke ugoalkeeper elapha ke manje esingeni sesenta asibone ke manje ibhola lakhe ke manje uMoto nanguMoto ke manje edlala nomhlebi hayi khona walishaka ibhola ke manje laphumela ke ngaphandle kwephali lizobeka liphose ke ulindana indlela uliphosile ke indlela elaselemqeza umchunu elihamba ke ibhola laze lamanje goalkeeper Golden Chiefs uliphosile ke ibhola elifaka phezulu walivimba umhlebi asibone ke ibhola likamchunu ayikhona yasisala phansi indoda esingeni sesenta umchunu walivimba ugoalkeeper ithi sibone ke manje ibhola eGolden Chiefs futhi ukunene eliphosa ke manje ugoalkeeper Smeya elidlalisa ngale kwesokunxele ebuya nobani futhi ke manje libuya naye ke manje ungiba asibone ke manje ibhola basebemvimba uvinje umthethwa ibhola ke laphumela ke ngaphandle ibhola ke lizobeka ke liphose ke abafana beGolden Chiefs eliphosile ke manje umchunu elenza komthethwa wenze njalo ke umchunu ke manje ufuna ke ukudlala iback pass no goalkeeper une support eliselibuyisela ku goalkeeper ulindana indlela uliphosile ke indlela efuna umchunu futhi asibone ithuba likamthethwa wasejika amadoda umthethwa futhi bamvimba umchunu walishaya phakathi ngempela zakwethu lingenile lapha yana lela goli ngibonile ukuthi liyeza ngoba iGolden Chiefs lokhu umdlalo uqalile baze kabi bafuna igoli banalento ukuthi bafuna ukukora uyabona nje ukuthi banayo ukuthi bafuna iwin inamandla iGolden Chiefs isiyakhula ilibele ishaya ngonyawo lonwabo iGolden Chiefs iloku ingene njalo
la eSouth Beach eThekwini lo nimingelela ngomfiso umfamkuni uqwabe uphathwa umpangazithi umfana wale mgama ibhola ke lizobeka manje lisuswe liphoso ke ugoalkeeper ke manje eliphose ethu ufuna umcuno ibhola hamba ngalodwana ke lazilawo ngena phakathi eliphazanyiswe lapha ke umcuno onigoli ke le obheke njengamanje futhi livele liphinde likhala kalula iyadembesela isiyakhula njengoba ubona nje angazi kwenzakalani lapha emuva ubackline wayo isiyakhula kukhona inkinga ekhona lapha yana nokhipha uthole kanzima ivele kube kulithola nje iGolden Chiefs kube lihlale entanjeni konakele ke manje ibhola lisusiwe center asiboneke manje nangu ke umtoho ebusanga emuva ke manje ulindele support kabani kakunene hayi khona washaya ibhola ke lapha uma phezulu kwebhali ibhola ke likangiba ke liphume phezulu kwebhali isikho ke simi kahle ke ebhodini into ke manje sivuna be Golden Chiefs asibone emkhulu waselibahamba ke ugoalkeeper usibiya uliphosile singini center elibeke endlini nempeza ke liyansizwa kakunene elibuya ngaphandle ke ibhola lamshiya ke umculo lazeke laphumela ke ngaphandle babili komculo khona ke umxolisi emculo nomnqobi ke emculo umxolisi ke ibhola ke liphosiwe ke manje lilapha kungiba edlala singini center ufuna abantu ke futhi ufuna ke uzipho asibole emthetho asibole ke nangomculo futhi unethuba nawe eGolden Chiefs ithuba wena umculo nawo la amceza ke ibhola komculo une support na umculo ethi ufuna ke manje umthetho hayi khona balivimba ke ibhola likamthetho abe academy iphoseka manje ibhola hamba phezulu walivimba ke umhlebi ke manje sakungiba laselimchaza lathola umculo futhi weGolden Chiefs khona kick bafu uyabona lana umdlalo uthanda ukubanzima ingcindezi inkulu ebhekene nayo abafana besiyakhula ngoba labafana laba iGolden Chiefs balibele behlasele njalo nokhipha lapho wesiyakhula ulibele ethwale nzima ngenxa yamagoli alibele engene njalo nokuthi ke iGolden Chiefs iyahlasela yabona ke manje izinto ke zisami kahle kwaba ke ngempela ke eGolden Chiefs uGolden Chiefs ke manje iyo yamba phambili kuyona ke siyakhula kwamashu elibamba ke ugoalkeeper ke manje laze laphumela ke ngaphandle ibhola ke lisobeka negama leshabathi ke ikhona keke elizosiswa ke umcuno asazi komcuno liphamisile futhi ufuna umcuno libahamba ugoalkeeper yena ke usibiya elifaka singini sesento usibiya efuna uncube asibone ke manje waselibahamba ke ugoalkeeper uliphosile ke manje ugoalkeeper ondlela ufuna umculo amceza ke umcuno ibhola ke lazeke la uphumela ngaphandle libuya negama lesha kuthiwa ke igoal kick asibone ngiba elicisha mnandi ongiba une support na elibuyisela kwesokunxele ufuna abantu futhi umthembu ayikhona wakhuza ke unompempe mndoda yamadoda uyabona lana umdlalo ushube kakhulu khona la eSouth Beach lapho sikhona kunzima ngempela nangonompempe eshaya indweba angazi noma bebecatha umdlalo uyaphela angazi kwenzakalani okushuthi ngoba kade ibhola lisaphumile kodwa manje abadlali bebesanokudideka bavele baphuma kanti umdlalo awukakopheli angazi kwenzakalani lapha yana ngibona nangonompempe kwenzakalani lapha la angazi noma bayashintsha hayi abashintshi angazi kwenzakalani kodwa khona into eyenzakalile lapha yana ngoba nali ibhola livuna yona iGolden Chiefs ibonakala kuyiyona ezolishaya ngazi lapha ukuthi ngezalana uthuna Mpemba kube ifree kick ezoshaya umchuna against ugoalkeeper lapha uma phezulu kwebhali madoda beshaya kahle liyansizwa kwamchuno isikosithini ba kuyazi isikole lana ungazathi sekufonili ngoba abantu akubona abasakorile iyona iGolden Chiefs sengathi ufonili isiyakhula isane ineqanda ayikakubi nalo ngisho nelilodwa kodwa iyibonakala bandla izama yona ukuthi nayo iyalifuna yebo ke ibhola ke lishayo ke manje elishayo liyansizwa ke iqonje number 4 ukena ke mthimkhulu ebese sala phansi umchuno wakhoza ke unompempe ukhuzile ke unompempe ngazi noma uzothi akube ipenalty elapha eduze kwepenalty area ndoda amadoda yazi yayingozi iGolden Chiefs ilibe lihlasele njalo ithwele nzima isiyakhula ingcindezi inkulu lapha ebhekene nesiyakhula ngoba iGolden Chiefs iloku ingene njalo and futhi iyayifuna le win futhi ivele mongabe uthi usuthi uyabheka uyaqhathanisa sekunzima kakhulu kwisiyakhula ukuthi ikwazi ukuthi ikhave lesikole lesi ngoba hayi cha iGolden Chiefs iluke ihlasele njalo inkulu ingcindezi kwisiyakhula for Golden Chiefs notice yakhula kwamashu academy ibhola likamkhulu ke manje libekwe laba ipenalty kwepenalty spot asibone umkhulu walivimba ugoalkeeper wasebenza ugoalkeeper ulamlana sibe uyambona usebenze kakhulu lapha ugoalkeeper uyena umuntu osesiza abadlali labo besiyakhula
hayi khona Ye, lo madoda. sizokhuluma ngayo afika umchuni ngempela impumpulu yeshoti washaya igrass cut ibhola ke labhaje entangeni ngalozo sithi 5 Cotton Chiefs nothi siyakhula kamashu bafo Hey kunzima kakhulu lana umchunu ulibele ehlasele njalo ulibele ngene njalo umchunu yabona iGolden Chiefs lena iyingozi angazi ngempela ngoba angazi ukuthi ngoba isizini seyinde ile Golden Chiefs lena ithanda ukuthi ibe ingozi abafana ngathi ibona abafana base Richards Bay laba iGolden Chiefs uyaphuma ke captain ke manje umnqobe emchunu kubuya ke manje futhi liyansizwa ke manje yakwamthethwa ke ubandile ogqoke ke ujersey number 6 kuphuma ujersey number 7 okuyena koshaya amagoli ke namhlanje ayo ke futhi iGolden Chiefs esiwabona la ebhodini Hey madoda nayi yakhula izama ithola ifree kick laphana iyalisusa kade kusamanda ukukhala igoli iyenza kancane siyakhula kodwa abadla bazama ukuthi bafuna ukutshontsha kanti nokuthi bayadembesela noma bedlala liyayishonela ke manje siyakhula kwaMasha Academy ibhola ke lizobuya ke negama elisha bathi ke igoal kick esukele ke manje ibhola esangapha ke manje kuliyansizwa kaMthimkhulu eqoke ku jersey number 4 yayo ke Mashu ayidlala kamnandi futhi uMthimkhulu asibone Mthimkhulu ke manje elifasing sesenta nangu Mhlebi walishapha ngathi uMhlebi elihle ngempela igoli eGolden Chiefs nodamadoda yazi yanzima igame ukuyacaca ukuthi ngempela isiyakhula le idliwa ngempela ngoba lokho ifikile umdlalo lokuqalile inkuli ingcindezi balwe bengene njalo abafana bayo eGolden Chiefs yazi yathwala nzima isiyakhula kwaze kwanzima ngoba iGolden Chiefs lokhu ihlasele njalo wona lo mchunu lo wabo uyena umuntu oyinkinga la kwiGolden Chiefs 6 Cotton Chiefs nothi siyakhula kwaMasha Academy ibhola ke likamthetho elibuyisela ugoalkeeper ke manje ondlela eliphosile funa umchunu asebenza ke manje liyansizwa kamncube asibone ke manje ibhola likamthethwa futhi mthethwa walivimba ugoalkeeper nayo ukhipha lapha yana inkulu ingcindezi yena ngempela osesizayo epalini ngoba abadlali babuye kudatshulwe kubona lapha emumva ubackline angazi ukuthi kwenzekala mawubuka zakwethu lana ubona ukuthi mhlambe all the supporters please don't forget every Saturday will always be here South Beach every Saturday sponsors come and see how beautiful this soccer league it is. So I'm saying to everybody, please, that come in numbers and support our professional beach soccer league. Helayano, Kitabayeo, Kalegateleo, Rebakena. Thank you very much. Coca-Cola, thank you very much. Ololo, Kalegateleo, Rebakena. Thank you, Nyabonga. Ololo, tango! zakwethu iyona insizwa le insizwa kaNgubo eyona leza kwethu sikhona ke uyabona nje namanje ukuthi ibhola lizosuka nje kungekudala lisuswa ibona abafana laba beGolden Chiefs yazi iGolden Chiefs ingenzeka ukuthi ngempela isizocindezela kokugcina ibhola ke lisukele lapha esingeni sesenta ke manje besuka umnqobi ngomfoka mchunu ebese libuyisela ku goalkeeper ke ulindana umfoka ndlela lihamba phezulu ke ibhola yasilivimba ke liyansizwa ke manje yakwamthimkhulu laphumela ngaphandle ke ibhola liphosa umthethwa waye ke Golden Chiefs eliphosile ke manje nezundlela nangu lindana indlela nezomchunu hamba phezulu ibhola laselinceza ke liyansizwa elicezile ke liyansizwa kaMdleje liphosiwe ke manje ibhola ugoalkeeper uyena koSibiya eneza ke manje liyansizwa kaMthimkhulu nangomthimkhulu ke manje eliphakamisa ibhola livemba umthethwa asibone umthethwa ke manje uGolden Chiefs ezomchunu futhi umnqobi okuyena umshaya imagoli umvuso onyamazana elibuyisela kumthetho esingeni sesenda elibuyisela kumchunu angayicross umchunu methanda hayi khona libuyisela kumthetho bathatha isikhathi sabo ke manje nangomhlebi elibuyisela esingeni sesenda lithola umchunu bamvimba komchunu uvinjwa ke liyansizwa kokunene esibone ke manje ibhola lika hayi khona bese bemvimba futhi ibhola ke balivimbile ibhola likaMthimkhulu laphana uyabona ukuthi iGolden Chiefs sekubuya nje nasekuyisombe sesibili iGolden Chiefs isalibele igqilaze njalo isalibele ihlasele njalo njengoba ubona nje namanje uyabona ukuthi khona abafuna ukuyenza lisukele lapha kuyikhona sport walibamba ke ugoalkeeper umfoka Sibiya asibone ke manje ibhola likakunene ecele kwephala efikile ke umfana wakokunene koUthabo wayo ke siyakhula kwaMasha Academy lephoseke manje ibhola livimba mnandi umchunu umnqobi oqoke 7 ezomthethwa nangomthethwa ke manje angayicrossa yini ana support uzanjani umthetho hayi khona baze balivimba ke ibhola likaMthethwa laphumela ngaphandle
wakhoza unompempe Yeyi uyabona umthetho ukuthi uyinkinga ngempela umthetho lo nomchunu ibona abantu abayinkinga kakhulu lapha kwi-Golden Chiefs ngoba uyabona ukuthi bazogqilaza ngempela umthetho nje bamthathela nje ubesevele esekendaweni embi yayo isiyakhula umbona ukuthi ufuna ukungena yabona isiyakhula isenkingeni kakhulu lana zakwethu uyabona nje ukuthi kunzima esiyakhula kwaMasha Academy ibhola ke lisobuya ke lisuso ke liyansizwa unhlanhla ke umthi mkhulu edlamnandi umthi mkhulu efuna liyansizwa ecoach 10 efuna abantu umoto uThato eselibuya ke umchunu futhi nangumchunu omshaya magoli enze njani umchunu une support angayinika umthethwana uyabavalisa esingini sesenda wenze njani ibhola walivusa mnandi lithola umthetho ubethiyal cross umthetho abasikazi bashanga evala asiboleke manje ibhola likamchunu basebemthathela futhi inamandla lensizwa yakwamthimkhulu elibuyisele emumva ke ibhack pass elibuyisela ke hayi khona wasekhuza ke unompempe bafo uyabona umdlalo lona wona umdlalo noma unzima kangako ngoba i-Golden Chiefs kuyiyona ephethe umdlalo kodwa na umdlalo lo ngiyawuncoma ngoba alisekho ikhadi elisaphumile lokhu umdlalo uqalile okushokona ukuthi baphathene kahle abadlali muhle umdlalo impela i-free kick manje siyakhula kwaMasha Academy ezosiswa ke uMoto ke uThato uThato ke umfoka Moto azoyena kozososa ibhola ngala nje kancane kwengxenye singise center uye kozososa against goalkeeper asiboleke free kick yabafana bakaMashu hayi khona washaya nje into engaziwa yaphumela ngaphandle ke ibhola washama Bhilidi angakazaba khona ngisho eThekwini wavelwa yikha nje yaphuma phezulu uyazi wengubo indlela edlala ngayo le genge le esiyakhula ikhombisa ukuthi ngempela ikhula kwesasasa le South Beach le Beach Soccer iyathuthuka ubona kanjani impela uyabona mangabe kuzoqhubeka kanjena kuzothuthuka impela la eSouth Beach uyayibona kodwa lento ecishe yenzeka ibhola belikhosoka kamnandi umthetho lathola umchunu umchunu waselivimba ke goalkeeper ke yena ke uLamlani Sibiya ibhola ke libekwa lapha kwi-corner sport leso somnqobo omchunu walishaya kwadaleka enye corner kick futhi ngubo omkhulu uyayibona nje laphana ifaka ingcindezi njalo iGolden Arrow iGolden Chiefs libele nje ifaka ingcindezi njalo ngoba uyayibona namanje lokho kubuyiwe isombe sesibili isafuna futhi amanye amagoli futhi isiyakhula alikho igoli esalitholile kunzima nokubingene phambili emsamo kwiGolden Chiefs ke uyaphuma ke uphumlana emdleje kubuyela ke liyansizwa ke umxolisi mchunu ubuya lapha ke manje abafana beGolden Chiefs ushintsho ke belenziwa abafana beGolden Chiefs nangomxolisi mkhulu ogqoke ke jersey number 10 ebese bemvimba uvinjwa iliyansizwa ke manje akamncube asiboleke manje nangomhlebi wonke efanga phakathi omhlebi efuna umchunu nangomhlebi efuna iGolden Chiefs walivimba ugoalkeeper asiboleke uThato Modo elibuyisele emumva lethola ke ugoalkeeper eliphosele ke manje ugoalkeeper yena liyansizwa kaSibiya lamba kalodwala ke ibhola lezathola ke ulindana imdletshe ke ugoalkeeper eGolden Chiefs nangomnqobi umchunu ecele kwepali bafo uyabona umchunu lona weGolden Chiefs uyingozi kakhulu ngoba uyena umuntu okuyena ogqilaza ngempela isiyakhula ngoba kuba ukuthola ibhola alithatha lise phambili futhi ufuna ukubhekana naye ngqo ukeeper njengoba umbona namakhonto afuna ukuyenza ziyamaphetela ke manje izinto besiyakhula kwaMasha Academy wasebenza ugoalkeeper ibhola shawo ke manje umthetho lapho umecele kwepali uyazi isikhosi la kumesenjalo ebhodini sithi 6 Golden Chiefs Nothi abafana besiyakhula kwaMasha Academy eliphosile ke ugoalkeeper Sibiya efuna ke manje uMoto uThato elibuyisele emumva ikhona insizwa ushaya ibhack pass ke manje eliyansizwa kamncube hayi khona ecele kwepali ngubo omkhulu licishe lithi lifuna ukungena madoda angazi ukuthi kwale yini lapha evimbile kodwa cishe uyabona lo mchunu lona uyacindezela umchunu futhi kubonakala esazowagqilaza kakhulu amanye amateam ibhola ke liphosile ke manje elisangapha ke manje thatha umthetho asibone emthethweni umchuneni umchunu futhi walivimba ugoalkeeper ulibambile ke ugoalkeeper eliphosa futhi ibhola ugoalkeeper efuna ukunene asibone kunene mewasuka manje siyakhula Academy hayi khona walibamba ke ugoalkeeper wasexhopheka kodwa ke liphosile ke ugoalkeeper yena ke undlela efuna umchunu futhi unesupport umchunu basebemthathela umchunu ithuba walibamba ke ugoalkeeper uliphosile ke futhi undlela angathi libuya manje ke ibhola nangomthetho wasesala phansi yedwa basebemthathela komthetho hayi khona lensizwa yashashuntuza indoda yamadoda umthetho lapho saxophekile isihlabathi lapha sisamxophile vele balimthathela kalula ibhola ngoba vele waphasi bamthathela ibhola kalula kanti umthetho uyena umuntu eyinkinga kanye
nomkhuni bona abantu abagqilazayo nabantu okuyibona abafuna ukunqoba lokho kwangempela bayayicindezela isiyakhulu yabona nje umkhuni nomthetho abasazogqilaza amathimu amaningi angasikhohli indoda ukuthi la sine paramedic sinona umpempe bethu bingalala phansi nje ithatha isikhathi bayibona bayixilonga kodwa ke ibhola ke lisukile ke manje labafana besiyakhula kwamasho eliphakamisa ke liyansizwa ke manje ibhola lihamba phezulu elilapha ke manje ibhola lihamba ngalodwana ke manje lizobuya negama elisha ke abathi throw in eliphosa ke manje nezugolikhipha azibone indlela eliphamisela indlela lithola umcuno nomcuno awu nangumcuno unesupport namthethwa nangumcuno ithuba le Golden Chiefs walivimba ugolikhipha ithande ukudembesela insizwa wamkhulu yazi lapha nomkhulu bekade ngashayela ihle igoli leli ebade ningangena la bekade ngabe lihle igoli lapho ukuthi kwenzakaleli kodwa ngiyasola ukuthi sekunako ukukhathala okukhona kumkhulu ngoba kade igame eqalilize noma ebuye wathi ukuphuma baphinde bambuyisela kodwa ke sekukhona ukukhathala kuyena nomkhulu kanti futhi mawuthi uyabheka lapha yanaza konke lapha kukhona umdlali ongenele lapha unumber 7 okuyena oseke emuva wayo isiyakhula uyena umuntu ozamayo nofaka ingcindezi futhi kakhulu kwi Golden Chiefs so wenza izinto zibenzima ingasakwazi ukuthi ifaka amanye amagoli yebo ibhola kodwa libuyele ke manje elisa ngaphaka kumxolisi simcuno esingenise center oqoqhetse nabathole Golden Chiefs eshindod washiyenye indoda futhi unethuba lokuphasana wanika umthetho alishaya phakathi umthetho lavele lamfica nje umthethwa eyedwa nje wathi ukhipha ngapha kanti umthetho ungapha ngemuva lavele walithatha khona kalolu umthetho waselifaka phakathi awu ngubo omkhulu angangisho kabe mangithi angathi abe Golden Chiefs bazikhwayela ibhece hayi awusho kabi mfethu into eyenzakala nathi siyibonayo ngoba angazi lapha kusiyakhulu ukuthi ngabe inkinga ingakephi ngoba motho uyabheka abadlali banzima bonke ngoba noma bemaka iyafika kakhulu isiyakhula iyazama ukuyiletha ingcindezi ukuthi ke manje angazi ukuthi inkinga konakeleke ukuphi abanye bayilandile abayimelethi eliheda umhlebe linika umcuno aliheda ke manje ibhola lathola liyansizwa ke egqoke ujersey number 7 uyena ke umpanza alikhiphela ngaphandle ibhola eliheda futhi umpanza ithuba wasebenza ugolikipa wabona losanda against iPirates asibona ukuthi ithuba ke manje futhi ibhola lihamba phezulu hayi khona waliheda ke ibhola laphuma ngaphezulu kwepali ke yena ke uncube liyansizwa lapha edefend emuva yesiyakhula unumber 7 lapha lo yesiyakhula uyazi ngikube ngakhumbula umdlalo wePirates kanti neKaizer Chiefs cishe naye eshaya on goal ukhipha kusiza ukuthi impela uthanda ukuthi abe mude ugoalkeeper wakwazi ukuthi ayibambe olisandawa seNigeria uyayibona le madoda ungasayiphathi asibona ithuba futhi hayi khona walivimba ke ugoalkeeper kuthabo kunene obethu uyazama ke lapha wayo ke siyakhula kwamasho ibhola ke liphumele ngaphandle ke manje angathi ethentekile ke liyansizwa kamcuno ingaphuma ke noma kunini iyaphuma ke umcuno ke manje kuphuma ke ethi ngibonga kuphuma ke umnqobe emcuno kungena uphumlani ke Mdleje eliphosile ke ibhola efuna umxolisi emculo laselimcenza ke ibhola libuya ke manje nondlela eliphosile ke goalkeeper Golden Chiefs nangomthethwa futhi asebenza ke liyansizwa iya kwaMpanza ibhola ke libuyele ke manje ku-goalkeeper eliphosele futhi u-goalkeeper elihamba phezulu ibhola yasesala phansi endoda aliphumanga ke ibhola lisa ngapha umdleje against indoda enze njalo umdleje ke manje elibisa ngapha efuna ebhene noncube asibone nangomxolisi emculo we-Golden Chiefs eliphasa amlandeni umthethwa walishaya phakathi umthethwa 8 manje hayi lo mthethwa lona ufike kabi ngoba uyabona lo mthethwa angazi ukuthi kanti lo mthethwa uyini akamakeki yini kanti ngempela ngoba kuma malifika kumthethwa nje vele lihlala onyaweni mase vele eyalifaka entanjeni izikhali naye ukhipha wesiyakhula uthole kanzima nokungatholi ukulekeleleka kahle lapha yana abadlali bayo isiyakhula yena ukhipha uyazama ufuna ukusave iloku isiyakhula kodwa manje kusho kona ukuthi abafana beGolden Chiefs bafaka ingcindezi Golden Chiefs notice yakhula amasha academy ibhola ke libuyele ke manje nompanza enezugoalkeeper ke manje usibiya asibone ke manje ibhola lapha ke manje kuyena komncube asibone incube elenjalo futhi ke manje enezali yansizwa ke manje akamthimkhulu wasesebenza ke uncube uvimba yena futhi umthetho umthetho uthanda ukuthi abe inkinga kakhulu ayabona umthetho uthanda ukuthi uyena umuntu ofaka ingcindezi ngempela bona ke kodwa manje njengoba nomchuni sengasekho sithanda ukuthi izinto zibe nzima kodwa ke umdlalo wona usaqhubeka usahamba kahle uphumile ke manje yena ke umthetho kwangena ke manje lensizwa kamchunu egqoke ujersey number 7 umnqobi asibone ke manje ibhola against umhlebi enjani ke manje uThathu asibone Thato ke manje umoto base bemvimbo vinje umhlebi asibone abafana besiyakhula kwamasho academy abagqoke ujersey
ngendlela emnyama eliphosile ke ugoalkeeper uSibiya ufuna liyansizwa ke manje yakampanza hayi khona ibhola likaMpanza ke manje laphuma ecele kwepali ethi ke abafana beGolden Chiefs nothi siyakhula kwaMasha Academy eSouth Beach eThekwini kweProPeace Soccer League angena amabili ke amabhola enkundleni ke manje eselibeka endlini kaNembeza uMdletshe esingenisesenda eshaya back pass eneza ugoalkeeper asibone ke ugoalkeeper elivungusa ke futhi hayi khona bethi yamzame kude walibamba ke ugoalkeeper ke uSibiya ugoalkeeper ukusizile lapha ukuthi ugoalkeeper uSibiya uyaphila lo ugoalkeeper weGolden Chiefs bethi yamzama awu madoda lahlala ngibheke ke kutheni uyaphila yabona nje nange eshaya ibhola indweba ke ibisikhalile elishaya ke umcuno kodwa usathi uyaphila ugoalkeeper wenze njani kukhona into enkinga lana uNompepe uyifuthe kanjani indweba ikhaleni lamothi uyabheka ikhale selingene noma ikhale lingakongeni ngoba phela naku kuhlala igoli mase uNompepe angazi ngempela khona into eyenzakalile kodwa lana la eThekwini eSouth Beach eThekwini uProPeace Soccer League phakathi kwamaqembu amabili esiyakhula kwaMasho neGolden Chiefs ethi ke manje iqembu leGolden Chiefs asingalisambe indoda amadoda siyophuza iCoca-Cola sithi ukwehlisa nathi kancane yebo baba. All the supporters, please don't forget, every Saturday will always be here, South Beach. Every Saturday, sponsors come and see how beautiful this soccer league it is. So I'm saying to everybody, please, let come in numbers and support our professional beach soccer league. Helayano, Kitabayeo, Kalegateo, Rebakena. Thank you very much. Coca-Cola, thank you very much. Wololo, Kalegateo, Rebakena. Thank you, Nyabonga. Wololo, tango! Siyabuya ke manje ekhefini ke phakathi kwamaqembu ke lawa la eSouth Beach eThekwini kuyona ke iProPeace Soccer League phakathi ke kwamaqembu lawa amabili iqembu ke leGolden Chiefs elisamba phambili ke ngamagoli ke awu-8 eqandeni dlala ke leqembu lesiyakhula kwaMasha Academy mosanda kufika ke leqembu ke eligqoke umbala ke omnyama esithi ke ublack iqembu ke lesiyakhula kwaMasha Academy kanti ke eligqoka ngathi ke ugold onokuhlaza iqembu ke leGolden Chiefs libuya ke manje nabadlali abanjengolindani uNdlela yena ke ugoalkeeper onke ke umfoka Mhlebe umnqobe komfoka Mqunu umxolisi Mqunu naye ke futhi uphumlani umfoka Mdletshe iqembu ke futhi ke iGolden Chiefs esukele ke futhi umdlalo ayikhona washanje ibhola lethe ngempela ke futhi umcuno walishaya phakathi kubani abafana besiyakhula kwaMasha Academy zakwethu inkinga le ndaba yamqunu ngoba umqunu libelicindezele njalo kuba ukuthi nje lisuka ibhola wavelwa lithathwa liphakamisa wasevele elisho entanjeni lavela lakhala entanjeni Mnguni lapha kanti sebengathi babuye banomunye futhi ugoalkeeper ababuye naye futhi umqunu akamuzwa still usafaka ingcindezi hawo efika nje ushuthi engabi nane first touch sebemshanga secretary time asibone kodwa ke ibhola ke manje liyabuya ke manje nomdletshe hayi khona eselivimba ke liyansizwa ke manje yakwaMncube asibone ibhola likaMqunu ke manje elibuyisela kumthetho asibone umthetho ke manje ufuna uzomqulu hayi khona shaya back pass iya onke umfoka Mhlebe nabafana beGolden Chiefs asesebenza ke liyansizwa iya kwaMpanza iyangihlekisa indaba yakhipha ukhiphe ngena nje saneminute elilodwa kwavele kwakhala igoli futhi umqunu madoda liphoswe ke manje ibhola ke liphoswe kugoalkeeper ke ulindani indlela elibuyisela ke manje lihamba phezulu lethola abantu futhi lethola umoto asibone imoto bathatha kuye elibuyisela emva ke manje kuMncube asibone Ncube uselenzana ibhola elibuyisela ke kugoalkeeper elibambile ke manje ugoalkeeper eliphosile ke ugoalkeeper ke manje uKhumalo libuya ngapha ke manje ebamshintshile ugoalkeeper uzokhumbula elibuya ke uNcube alimele Ncube nezomthetho nangomthetho ke manje ezomdletshe nangomdletshe wabashiya amadoda umdletshe uzoyicrossa na ethola umthetho walibamba ke ugoalkeeper hawo walibamba olidedela madoda umthetho lapha kusho ukuthi ibhola lemdukele ngoba ube nalento ukuthi imezwa likhala cabanga ukuthi ukhipha ulibambile wasejeka umthetho uphinde emuva kanti liphunyukile goalkeeper kuba umthetho bekade ephendukile ubezolithatha lapha lela bhola aphinde alivalele phakathi no goalkeeper bengasaliboni elibanjwe ke manje otho goalkeeper uKhumalo eliphosile ke manje umthunga elibuyisela kuMoto nangoMoto esika sindoda against umthetho ayikho lamvimba ke insizwa yomthetho yethola abantu kodwa futhi ibhola sayilapha futhi abafana be hayi khona washaya back pass ke manje umdletshe nezo goalkeeper yena ke insizwa ke yakwaNdlela ibhola kalamba ngalodwana ke laze laphumela ke ngaphandle elizophoswa ke manje ubongane uNcube aliphosa uNcube lamba ngalodwana ibhola lithola abantu lithola uMoto asibone uMoto ke manje against uMhlebe abayavimba beGolden Chiefs uyafuna ukuphenduka na uMoto hayi khona washaya uNtozwazi walibamba ugoalkeeper foul
Kusenzima ngempela kuyona abafana besiyakhula kodwa manje bayazama ukufaka amandla emuva kusho kona ukuthi cha isikhathi sisibi ngisesitshekile ngempela kodwa ke manje bayazama ukungena lapha khona ukuthi mase befikile phambili bafike bavimba abafana bayo eGolden Chiefs lapha basakwazi ukuthola igoli abafana besiyakhula kodwa ibuka ingcindezi isaqhubeka inkulu kubona abafana besiyakhula ngoba bacindezelekile iloku igqilaze njalo iGolden Chiefs iloku ingene njalo uyabona nokhipha lo abamfakile wayo isiyakhula uthe engena kodwa futhi wathi efika nje wavela wahlangabezana nembibizane yegoli lapho kuyilona abekade livela kuyena umchunu noma umthetho ukuthi angisazi kahle lapha khona ukuthi kwenzakaleni phakathi kwamchunu nomthetho kuyena oqukulele la bhola lisuswa wavela kwangathi uyaligenda waselifuqa ngeshodi lahlala phakathi bokuyena ke insizwa ke yamchunu siphumile ke futhi insizwa ke yamchunu wangena ke umdletshe nayo ke insizwa ke manje iyayo ke isiyakhula kwaMasha Academy akuyena komhoti avele nje angena ke ku goalkeeper kwaba khona ke icorrosion umdlalo ke umile ke manje la eSouth Beach eThekwini kuyona ke iPro Soccer League kulungiswa ke ukuthi ke manje kuxilonga ke ugoalkeeper uLindani umfokandlela ugoalkeeper wakhe iGolden Chiefs sobona ukuthi umdlalo uzosuka noma kunini ngena bosizo lokuqala ke baxilonga indoda naba bemnikeza usizo lokuqala ubukeka ngazathi ulimale kabi yena umdlalo lo ugoalkeeper wayo iGolden Chiefs kodwa ke ungathi uyazama ukubuyela esimeni ngoba nango nompempe esezama eseshaya indweba lizosuswa uyena ugoalkeeper uthi ibhola ke manje unompempe ke libuye ke bese libe kwaphansi elizosuzwa ke manje uyena ke ugoalkeeper uLindani ke umfokandlela ngokomthetho ke wala eSouth Beach ke kuyona ke iBeach Soccer okuyena ke umuntu osuke ethintekile ophazamiseke kuyilakhe ibhola makushaje ifali elisuswe nguye elisusele ke manje ugoalkeeper hayi khona ibhola ke lihamba phezulu wakha amabhilidi angekhona kubo ke ugoalkeeper ubekade ethi goalkeeper ethi uzama ukuzigorela ngoba kusho ukuthi uyambona ukuthi lo goalkeeper angakwazi ukuthi bengabe lisuse emuva ngeshoti elisaphambili ikhona into engenzeka ngoba lapha kusiyakhula kusenzima ibhola ke belisusuke lithola umoto angumoto futhi uyalibiza ke ulindele support hayi khona uNcube wavimba ke uNcube hayi khona bayishayisa ke lensizwa kwaMhlebi yasesala phansi wonke umfana Mhlebi umfana ke weGolden Chiefs ibhola ke lizobeke lisusuke manje uyena ke umoto uThado bembusela uThado nezomNcube hayi khona wakhuza ke unompempe iyasiza liyansizwa emuva lapha kweGolden Chiefs liyansizwa kaMhlebi iyona evimbile lapha akuyilona ugodo la khona le Golden Chiefs akuyiyona engafuni lutho noma bezamile ukuyithela phansi kodwa iphinde yavuka yazithatha ubuyele ke manje umthetho nalithuba ecele kwepali hayi khona befikile ke manje umxolisi semcuno walishanje la i6 yard labhekana ke nomdletshe hayi khona laselimceza ke ibhola umdletshe boyithuba labo futhi abafana beGolden Chiefs ngiyabathanda kakhulu umchunu kanye nomthetho ngoba bayabonana noma ungabezwa bekhuluma kakhulu emlomeni bememezana kodwa uyakwazi umchunu ukubona umthetho nomthetho uyakwazi futhi ukubona umchunu yabona nje lapha nalela goli cishe lahlala bamakana bodwa ke manje wonke umfana Mhlebi benomdletshe ababonani abafana beGolden Chiefs nangomthetho ezomchunu badlala i1-2 ke manje basebemvimba umthetho nangomthetho futhi hayi khona hayi bamvimba komthetho ufinjwa komNcube asibone nangohodo umoto ke manje edlasa mnandi ke manje kuyansizwa kakunene wakhuza ke unompempe liyansizwa yakakunene nayi kona izama ukuvuka bayithele phasi othulini ingathi ishayeke kanzima ngoba uyena umuntu okuyena ozamayo futhi ukuthi ahlasele nokuthi azame ukuthi afake amagoli ngoba uyafuna ukuthi kube khona noma elokubika ekhaya yabona kona kusenzima kwisiyakhula asazi nabangazathi sithi kudingeka abona abosizo lokuqala akwayimenxe kuphuma ikhadi ngiyaqala ukubona kuphuma ikhadi seloku uqalile umdlalo kuphuma ke lo khadi ethola ke uphumlana umfana Mdletshe umfana kwaye ke Golden Chiefs usenelo khadi ke manje yelo khadi yokuqala ke emidlalweni kunensizwa ke lapha etheke yalala phansi ukhuzile ke unompempe mangithi ngibhekisisa kahle la angathi ke uthathe ke umfoka Mhodo olele phansi ke lapha ebese kwenzeka ushintsho futhi kubafana bakhe futhi iGolden Chiefs yaphuma ke uphumlane umdletshe kungena ke futhi umnqobo umchunu ebese kuthi ngapha ke kusiyakhula kwaMasha Academy ungenele ke manje unhlanhla ke umfoka Mthimkhulu kwaphuma ke insizwa ke ngempela yena ke ubongani umfoka Ncube ilele phansi indoda
ilele phansi indoda ibukeke ngazathi ithi ishayeke kakhulu ibukeke nawe ngathi bayayithatha baphumela nawo ngaphandle abawusize lokuqala ushayeke kabi umfokathathe umuntu angamoto kanti uyena umuntu ozama ukuthi akwaziyo ukuthi ayiphendle iGolden Chiefs noma kunzima kodwa uyafuna ukuthi angene phakathi ashaye igoli lona igoli uyalifuna uyabonakala umuntu ofuna ukushaya igoli ngoba kona kungcono ukuthi banalo ke nelodwa lokubika ekhaya benza ke ushintsho ke manje ungena ke manje uZipho umfoka Mthembu ogqoke ujezi number 8 kuphuma yena futhi umuntu olimele ophuma kwesehlakalo uthatha umoto angathi ke lapha ipenalty le engathi impela iyona ipenalty iyona ipenalty sake siyibone ukuthi bazokwenza njani abafana besiyakhula mangabe babanjelwa lana kuzofanele bazi ukuthi ngeke basaphinde balithole lokubika ekhaya ngoba isekuyilona thuba lela likheli Zipho Mthembu la Shaka Bright ibhola hayi khona abaningi bazozibuza ukuthi ingane ibhola ke ngizokutshela ukuthi ingane ishawa uZipho Mthembu liphumele ngaphandle ke ibhola elizobeka ke manje libeke ikhona kick lapha ke manje kuthatha uThabo kunene uyalisheshisa ibhola hayi khona ijahe liyansizwa madoda isuke yaqhamazela liyatsiza nakulangazela lokufuna igoli kodwa lapha kwipenalty ngiyaqala ke lokho nango ke futhi umculo ethu uyazama lapha against ugoli ke sebekhohliwe besiyakhula kwaMasha Academy lathola umculo lishala lapha umecele wephala ibhola kanabanako kumqaphela umchunu ukuthi uyingozi babuye bamshiye abe yedwa umchunu kanti mangabe lifike kuyena umchunu ilapho afike enze khona inkinga ukuthi ke njengamanje umthetho engathi akekho usaphumele ngaphandle kodwa ke mangabe sekukhona umthetho asebeyamisana nomchunu ilapho kuba khona ingozi enkulu Washaka ibhola ke manje yonke Mhlebi lamba ngalo dwala lazaphuma ngaphandle bengisathi ngizokutshela ukuthi ingane ipenalty ke ishawa uZipho umfoka Mthembu la kweBhisoko kuyena ke olimele uyosathi ethinta ibhola uma elimele ukuthi akabuyi bese kuthathwa lo ngenile kube uye ke kumele ke ashaya ingakho ke ubona ke uZipho umfoka Mthembu kuye ushaya ipenalty uyabuya futhi uMvoto enzenjani bamdonsa umoto ufuna enze njani wasala phansi umoto emvimbo wonke umfoka Mhlebi elibambile ke goalkeeper ulindana indlela eliphosele funa umchunu icaptain yasala phansi icaptain wakhoza kwenompempeme yamshiye phansi ke unhlanhla umfoka Mthemkhulu unenkani umfoka uThathe umntakamoto umbonile engena nje bembuyisela baphinde futhi bambhoqozisa phansi unenkani ufuna ukungena ngenkani lapha kwiGolden Chiefs kodwa ke futhi asike sibone ngapha iGolden Chiefs ukuthi ngabe le free kick yabo izobenzela futhi omunye umehleko noma elinye igoli ngoba hey labafana beGolden Chiefs ibona abantu abayinkinga abanzima ngempela indlela ke kwiGolden Chiefs angathi ayibona elibhekene ke manje ibhola ke nomchunu asibone umchunu against goalkeeper walivimba goalkeeper walibamba ke goalkeeper eliphosile ke manje goalkeeper ke manje lilapha ethuzwa onke umfana Mhlebi cishe shaya ungoli hayi khona ihede kahle liyansizwa siyakhula kwaMasha Academy nangomchunu futhi emshangishiya effect asibone emchunu ithuba ashaya phakathi umxolisa emchunu yabo indaba lomchunu lo umchunu angazi umchunu unjani kungathi unomazi bothi inkosi phela meke nje lahlala kuyena onyaweni sekuyigoli selingenile seliphakathi yabo njengamanje kunzima uyambona afuna lapho kwisiyakhula uThathe umfoka Moto kuyena umuntu ngempela ozamayo ukuhlasela umbona usabhocobele ushone phansi manje angazi ukuthi kwenzakalani kanti uyena umuntu ofuna ukushaya igoli lokubika ekhaya awu 10 manje babisikoke manje angathi uyena ke u10-0 hayi kuyaphetha kwabafana besiyakhula kwaMashu babili komchunu kuyona ke iGolden Chiefs khona ke umxolisi emchunu ogqoke ujezi number 10 kube khona ke futhi umchunu umnqobi oyicaptain ogqoke ujezi number 7 ingakho uzodideka mangithi walicross umchunu walishapha ngathi umchunu babili umchunu eliphosile ke manje goalkeeper yena ke insizwa kwaKhumalo efuna umthetho ifuna abantu umthimkhulu asibone umthimkhulu wadeba ubhungane bese bemvimba ibhola lithola umchunu futhi washithi ancane umchunu yena komnqobi liyabuyekelisa ngapha wonke umfoka Mhlebi bamphusha ke onke umfoka Mhlebi liyansizwa kaMhlebi iyazama ifunela uthu lapha emuva ngoba uyayibona ukuthi mangabe konke okufikayo iyakuthatha ikuphindise emuva lapho kuvela ngakhona iyona nsizwa singasho futhi na ukuthi iyona nsizwa esiza kakhulu iGolden Chiefs ngoba ilibe livalile lapha emuva yona insizwa le iyakaMhlebi ayifuni goal lapha nje ngoba iyona enika kakhulu isiyakhula ingcindezi ngoba imane ithi siyakhula ithi yazama ukungena isiyakhula academy yakaMashu ithi yazama ukungena kodwa ukuthi umfoka Mhlebi ukhona lapha akafuni lutho
uthola umpempeke libewe phansi libe free kick lithola umhlebi against umchunu bamvimba umchunu umsunduza ke ngempela insizwa yamthimkhulu wasala phansi nangonke emhlebi eleda mlando umhlebi lithola abantu futhi ke manje elithola ukhumalo ethi ushaya isithende ukhumalo wena wabona lapho futhi khona lo walibamba ngezandla ke umthimkhulu asibone ebhungane esingeni sesenta ubhungane hayi khola deflector ke manje ibhola kuyena komhoto belishawa kuyena ubhungane lapho uma phezulu kwebhali cishe limceze ke ugoalkeeper yena ke ulindana umfokandlela weGolden Chiefs. Ulindana umfokandlela ubamba ngempela akafuni lutho lapha emumva ubheke nje futhi manje lento esenzeka Awu 11 umade walishaya phakathi umchunu umxolisi wenze nje ihold up play umnqobi lento esithi ke ulibuyisa ezibhek pass lathola umchunu washaya impumpulu eshotini walishaya phakathi bona abafana beGolden Chiefs. Ngabe ngempela usho ukuthi ngempela kuzoze igame iphele ekhanjwe abafana besiyakhula abengazange bashaya ngisho elilodwa lokubika ekhaya. Awu labantu bahlule ipenalty. Uthola umpempeke ibhola ke alibuye libekwe lapha ke esingeni sesenta lisosiswa ke abafana bake siyakhula kwaMasha Academy lisosiswa ke iyona ke liyansizwa unhlanhla umthimkhulu naliyansizwa ke egqoko number 7 uqiniseko ke umfo kaMpanza kuyona ke abafana beGolden Chiefs sihamba ke isikhathi asilindanga ke siyakhula kwaMashu izinto ke zisaloko zivuna ke iGolden Chiefs enamagoli awu 11 eqandeni uthuna umpemba uphele ke umdlalo wavela phela ngempela umdlalo baqeda ngesiyakhula madoda ngoba amagoli laphana angathi abekade se11 kulona kwelingekho kwisiyakhula isiyakhula beyinkulu ingcindezi bebhekene nayo. Sibongele ke siyakhula kwaMasha Academy edlale kahle ke nayo kodwa ke sibongele ke iGolden Chiefs ethatheke wonke amaphuzu kuyona ke siyakhula kwaMasha la eThekwini eGagasini kwelika Banana kwiPro Soccer League ndoda yamadoda hayi asihambe manje nathi sithi ukuthi hayi sithi nathi uphuko uphumula Coca-Cola hawu ngempela sikoshaya amanzi. Yebo baba. It was indeed a very beautiful game between the Golden Chiefs and Isiyakhula Academy kwaMashu. And right here with me, I'm going to call upon coach Mr. B. Sibia from Isiyakhula Academy. Azositshela ukuthi yena uhambe kanjani lo mdlalo. Coach siyakubingelela futhi siyakwamukela. Hard luck, can you move the side? Hard luck. Namhlanje your boys didn't back the 3 points. If nje ungasinika your thoughts please about the whole game between team yakho Isiyakhula and Golden Chiefs. Hey dadwethu ngivele ngakhathala kodwa inkinga enkulu ile break esike saba nayo nanokuthi ke i-communication umuntu ositshela ngama game ngaze ngo10 o'clock namhlanje ukuthi siyadlala silalele konke nabafana sazi ukuthi igame asinayo kuleli sonto yilokho nje abafana nje balale nje bengazi ukuthi siyadlala sihambe njobe sifike late ngisho ukufika la groundini. So all I'm picking would see the level of readiness and preparedness was not on par from your end, and therefore that affected Igame. Would you say this will be corrected next time? You guys will come in fully prepared for our games, and if so, do you think you guys will do better if that chance is given? Impela kunjalo dadwethu njengoba kade sebeqalile ukuperform yabo lokho le score eshawa ngaso asisasazi seshawa ngamagame angamagola awu2 kodwa vele abafana bambancane mawubabuka nje kulabo bafana i-development le kodwa nje kukhona la ngizoya khona mangizokwazi ukuthi nje lokho ngibanikeza i-support. Thank you so much coach. Ngiyabonga. Okay, well, that was Coach Isiyakhula Academy. Ekhala ngokuthi ke nje mhlambe level of readiness from their end was not on par. But right now we're going to call upon coach we Golden Chiefs naku coach ke we team le that walked away with 3 points. Congratulations on your big win today. And once again, sicela ukuzwa ukuthi what are your thoughts about this game between your boys and Isiyakhula Academy? Ngibonga sisi engicabangayo nje ukuthi mhlambe banabadlali abasha abasaqala ukudlala beach soccer so i-level of i-competitiveness ibingekho kangako but ke ngitshela abadlali bami ukuthi at least asibafundise isifundo ukuthi uma uza kwi-beach soccer ungeze nomqondo ukuthi ibhola uyalazi ufuna uqala ujwayele ukudlala la so bakwenzile lokho so ngiyacabanga ukuthi bakuzoba i-homework yabo ukuthi bazame ukuthi bakhuphula amasokisi ngoba akujabulisi ukuthi ushaya abantu ngamagoli amangaka uma wazi ukuthi ibhola liyinto yobungani so kodwa ke bekusiphoqa ukuthi sibakhombisa ukuthi lana yadlala kudlala. All the way from Richards Bay uzozigwazela nje ibheca and uthi bafundise isifundo. Thank you so much coach for ama views akho namhlanje. See you next time. Okay, ngiyabonga sisi now. Thank you. All right. That's a wrap from us. Otherwise, when I stay in text, don't forget to follow. We are PBSL on all our socials. Press the like, the follow, and the share button. Tell others to tell others. We are here at Durban New Beach Arena. From me to you, stay intact. I love you.
kubathandi bebhola bonke ke la eSouth Beach eThekwini kuyona ke iPro Beach Soccer League. Sila ke la kudlala khona ke iBeach Soccer League. Phakathi kwamaqembu kamabili la iqembu leDurban Beach Soccer Club neqembu ke leli leMbombolo Academy. Lo okhuluma ke la umfisi wamnguni umfana ke wasemgababa. Ngami kedwa ke ngihamba nozakwethu ke la ensizwa madoda. Sibonge mfethu sibonga Mntakamnguni sibonga Mntakamnguni khona la sikhona eSouth Beach mbukeli ekhaya ilapho ke khona ke zihlangene khona amaqembu okuyiyona iMbombolo Academy kanye nayo iDurban Soccer Club kubonakala ngazathi Mntakamnguni lamaqembu lawa kade ehalelana ngazi noma mhlawumbe sesiside isikhathi mhlawumbe engahlangani ngoba uyabona ukuthi asemfuthweni uyabona ukuthi khona into azayo futhi uyabheka ngathi kuzoba igame enzima lena njengoba ke ubona ke ezakwethu ke bengena ke la enkundleni iqembu ke le Durban Beach Soccer Club ligqoke ke ijezi eliblue elimibala ke white bese kuthi ke ngapha leMbombolo ligqoke ke la ijezi enembala ke hlaza ehlayo bese kube khona ke embala emihle ke ngempela light blue kanti ngizokutshela ke first line up ke eyayo ke eDurban usiphelele ke uMathonsi yena ke ugoalkeeper uxola nihlela ke usiyabonga Mkhize uKenly Dutchman uChinonso Obiama bese kuthi ke khona ke uDominic Doypage bese kuthi ngapha kuyona ke iMbombolo ukhona ke uCebo ke Nzimande uxolani ke ukhuzwa umlondi ke cele usiboniso kwedlamini uphumlani Khanyile ebenchini ulindo kuhle dlamini uBoxley Mthembu uThembi Ngosishange umndla kayise sabela umina Nhle Chunco bese kube khona ke uCebelihle ke uNtshangase noThobelani ke usabela ibophela kanjalo ke ngempela ke amaqembu lawo mabili phakathi kwamaqembu la eSouth Beach eThekwini zakwethu Mfangobo uyabona Mntakamnguni mangabe ngithi ngiyabheka ngapha ugoalkeeper uMntakamathonsi okuyena ovimbile lapha kweDurban Soccer Club kanye nangapha futhi kuyona iMbombolo Academy ukuyena uCebo uMntakanzimande ngiyabathemba labo goalkeeper noma ungabe uyababona uyabona ukuthi cha bathembisa bazokwazi ukuthi ngempela bavimbe ngempela futhi uyababona namadlali babo ababaphethe uyabona ukuthi ngempela lo mdlalo umdlalo ozoba mnandi umdlalo ozoshuba lona kakhulu uyabona nje Mntakamnguni ukuthi lo mothi yabheka lamaqembu lawa womabili uyabona ngisho abadlali height uyabona ukuthi baphakeme bonke baphakeme kahle uyabona ukuthi le igame le ezoba nzima futhi mothi uyabheka nabalandeli la khona lana uyabona abanye besondela ucacayo ukuthi nokuveza ngokusobala ukuthi kahle kahle iyona game le ebekade ilindi ebekade ilangazelele uyabona ukuthi igame le nombani afuna ukuzibonela yona umdlalo ke uzosuka ke noma kunene esombeni ke lesokuqala la eSouth Beach eThekwini kuPro Beach Soccer League bakhona ke abaxasi bethu PPWSA kube khona ke futhi abakaPirate kuba khona abakaCoca-Cola nabanye angazi ke ukuthi ke unompempe ke uzothatha isikhathi esingakanani ukuthi ke awususe ke umdlalo lapha ke Singing Center phakathi kwamaqembu lawo amabili iqembu leDurban Beach Soccer Club neMbombolo Academy kusithi isikho ke manje uma usuka ke umdlalo sosuka phezulu kwesikho sika Nothi la eSouth Beach eThekwini Mfokangubo uyabona Mntakamnguni mangabe la uthi uyabheka nangiya uDashman ulungiselele ukuyisusa futhi kade umbona ukuthi uyafuna ukuyisusa uyamona nje ukuthi kade langazelele soseleke manje ibhola lika Mkhize asiboleke manje nangu ke manje Dominic Doe elenza njani ke lapha bamvalile ke manje yaba esandleni sokudla eliphasa ngapha ke manje ngasengxenye enkulu yesolwandle asibone nangomkhize eshaya back pass enezo Dutchman nango Dutchman ebese bemvala ke uDutchman uDashman ubefikile lapha na ubengabe ubethu ubevalile impela futhi uyabona ukuthi uDashman uyena ozokwazi ukuthi ayisave ngempela iDurban Soccer Club okuyiyona ngempela nayo abantu abayibhekile ibhola ke lisosiwe ke manje lingaDutchman ulibambile ke ugoalkeeper ke uCebo Nzimande eliphosile ke ibhola lamba phezulu lethola abantu ke futhi elithola ke manje uThembelihle Shange elibuyisa ke manje ugoalkeeper yena ke usiphelele eMathonsi uliphonsele uMathonsi othofuna ke uxolani ihlela bese bemvimba ephosiwe futhi ibhola bafuna uPrince Hlela enjani uhlela unesupport kodwa ke manje yakhe ke uDominic Doe asibona ithuba phezukwepali Hlela uyabona Mntakamnguni ngamuthi uyabheka lapha uhlela uzithanda ukuthi afuna ukuba inkinga afuna ukuba ingozi zisuka nje ngakho kodwa uyamona ukuthi usefuna ukushaya igoli kwadla ukuthi ke nalapha epaleni noma lingazange lifike ngqo kuyena ukhipha lapha ya uCebo uMntakanzimande kodwa ke ubicishe kwanakala ngoba liphume ngaphezulu kwamapali
uyakhoza ke unompempe angathi khona thetheka wakubona ke la uthi unompempe ke manje alibuye ke ibhola lizobekwa lapha phansi kube ke i-free kick lapha ke esiyengeni sesenta la eThekwini eBisoka kwiBisoka League phakathi kwamaqembu lawo amabili iqembu ke leMpumpulu Academy neqembu ke leDurban Bisoka Club ibhola ke kuthiwa libuye ke manje lizosuswa ke manje ujersey number 6 umkhize ulibeka lapha esingise akwenza ugoalkeeper angazi ke uzolenza njani umkhize ukhabazela nangu umkhize ebonakala nje elibele shinga lapha phansi ibhola uyayichoma kodwa nangu nompempe seyishaya into yabo kusho ukuthi selizasuka khona maduze umdlalo ke uzosuka ke noma kunini la esombeni sokuqala eSouth Beach eThekwini kwelika banana phakathi kwamaqembu lawo amabili asibone emkhize enjani ukhabazela uwalivimba ugoalkeeper wavela lishaya ngqo nje laqonda ngqo kugoalkeeper kwadla ukuthi ke lafike lahlala ezandleni zakhe ugoalkeeper ucebo umntakanzimande walithatha walibamba waliqhakathiswa selibuyisa ibhola ke libuya ke manje noSiyembile ke umfokashange ogqoke ke ujersey number 10 wempumpulu eliphosile ke liyansizwe ogqoke ke ujersey number 11 sibonisa oDlamini elithi ugoalkeeper eDlamini ugoalkeeper ke manje onzimande lithola abantu futhi lithola uDominic Do efuna uhlela nangohlela ke manje weDurban ogqoke ujersey 2 uyabajikisa uyagijimisa ke manje asibone nangoDominic Do ogqoke ujersey 13 ofit wasesala phansi uDominic Do wakhoza ke unompempe besihlangene kamnandi lapho uDominic Do kanye naye uThembelani lapha bebekade betholene phezulu kwadla ukuthi ayikho efuna ukugoba uphondo njengoba unompempe eziwashaya indweba kodwa ke manje ngazathi ibhola livuna yona imbumbulu Academy bathi ke ayihlabi ngakumisa gijima naye ngempela ihamba na ezwa ngempela insizwa lapha ihamba noDominic Do ezwa wakhuza ke unompempe athi angathi ke khona ke umdonsa ngejezi bayamkhuza ke manje uDutchman asibone ibhola lempumpulu futhi inethubana asibone ukuthi hayi khona aseliphelela ke lapha kumkhize asibone ikhabazela weDurban base bemvimba ke ukhabazela evinjwa ke uxolana ikhuzwayo liphoswe ke ibhola ke manje wasekhuza ke unompempe angathi ke batheke bamphazamisa uthi alibuyekele futhi ke liphoswe ke ibhola lizophoswa ke impumpulu eliphoswa ke manje uSithembile umfokashange elibuyisela lapha esingeni sesenta lithola ke manje ukhanyile eDlamnandi ukhanyile hayi khona ibhola lakhanyile labanjwa ke ugoalkeeper yena ke siphelele emathonsi asibone Dutchman enzani uDutchman futhi thuba hayi khona wasebenza ugoalkeeper yazi lela goli lena bekade lingamudla ngempela umntakanzimande lapha yana ucebo ukube ubekade ezama ukuthi aqinise kancane uDutchman onyaweni futhi enye into futhi uyabona uDutchman naye benoDominic Do ukuthi bavimbele emuva abafuni lutho okuyikona ukuthi amanye amabhola akekho amabhola anzima asabambile ukhipha weDurban okuyena umntakamathonsi lithi siboneke manje ibhola likakhanyile eDlamnandi lezokhuzwayo nangikhuzwayo ke manje lifasingeni sesenta ushuna ushange aselithatha uDominic Do weDurban dlala ibhack pass ugoalkeeper asibone ikhamazela umkhize kamavovo elibamba ke ugoalkeeper wakhuza unompempe unompempe ukhuza kufanele umdlalo lo ushubile ziyabhudubezana ngempela ngoba ngempela lapha kukhona into enzakalile lapha unompempe wase esephinda eshaja eshaya indweba ngoba bekade ngasekunzima ngempela uthi unompempe ke manje ibhola ke alibuye ebekwe phansi kuzoba ke labafana basempumpulu mosanda kufika ke ngempela ulaleleke la istage esikhulu la kudlala khona ke tournament league enkulu ke la yayo ke phakathi kwamaqembu lawo iqembu ke leDurban Bisoka Club neqembu ke leMpumpulu Academy la eSouth Beach eThekwini iqembu ke leMpumpulu ligqoke ke ijersey light blue kanti ke ayithuba walishaya phakathi ngempela insizwa yena ke usibonisa oDlamini indoda yamadoda uyabona lapho Siboniso wenze into ebeyinganakeli ngoba nalabo beDurban Soccer Club bekukhona ukurelaxa ukuthi babuka ukhipha kanti ukhipha bethembisa ngazathi uzolibamba usiphelele umntakamathonsi kanti lizovele limudle lingene ngaphansi wathi uyalala kanti ibhola sedlulile langena ngaphakathi washaya igrass cut umfoka Dlamini ibhola ke lizobuya ke lisuswa ke center manje ke sikhuluma okuhlukile sithi ke manje uwani impumpulu nothi Durban nalithuba walishaya phakathi uhlela uyayibona le nto yenzeka lana ngempela lo mdlalo umntakamnguni ushubile emnguni lo mdlalo uyabona ukuthi njengode sisho umdlalo usamanje uqala ukuthi lama team omabili alangazelele iwini yona iDurban ngapha kanye nayo iMpumpulu Academy uyabona ukuthi bo2 bafuna ukuwina asazi ukuthi yipi yogoba uphondo mangabe kunje uxolani hlela ngempela ke weDurban washaya impumpulu eshoti ngempela ugoalkeeper ke angathi ke ulibone selilengene ethini ngalondlela sithi one eDurban one iMpumpulu Academy ithuba futhi hayi khona walishaya ke lamba
elihamba ngalodwana ke ibhola yena ke uDlamini laze la uphuma lapha kwaba ke throw in. Uyinkinga uDlamini ngoba mangabe uthi uyabheka mangabe uDlamini uzomhlanganisa noThembelane kukhona into abafuna ukuyenza unumber 11 lo uDlamini kanye naye uThembelane unumber 10 ibona abantu abafuna ukuba ingozi lapha yakwimbumbulu academy. Ibhola ke lishawa ke uDutchman elihamba ngalodwana ke weDurban laze la ke laphumela ke ngaphandle elizobeka negama leshabathi ke igoal kick eliphosile ke manje ugoal keeper uNzimande ucele asibonela ngoDlamini base bemvimba ke uDlamini bavimba uShange. uShange uyinkinga njengoba kade ngisho mnguni ukuthi uShange uyinkinga uma ngabe behlangene kanye naye umuntu kaDlamini ngoba bobabili banokuphaselana uma seyaphusha eyaphambili uShange afuna igoli ngoba naseqaleni igoli khando yena uShange hayi khona cishe kuphazamisa nango uDutchman eshaya ibhola ke liphuma phezulu kwepali ubethu uzama ke ngempela komzame kude kodwa ke laphuma phezulu kwepali ibhola asiboleke manje ibhola likaShange futhi angu Dominic Do base bemvimba abafana bempumbulu badlala ibheck pass ke manje uliphosile ke goal keeper Nzimande lihamba no Dutchman phezulu kwepali asiboleke manje ngamakhanda asibone nangomkhizi wakhozo nompempe umkhizi uhlangane kabi lapha yana kanye noDlamini wase uDlamini kwadla ukuthi ke wawaphasa umkhizi umthele phansi uDlamini ngalesikhathi ethi uyaphakama uDlamini wabe sezishayisa kuyena umkhizi wawaphansi uDlamini kwase ke kudaleka yona lento edaleka kodwa ke siyabathembisa abafana bembumbulu kanti bebengenawo umdlandla igame isaqala kodwa ngokuhamba kwesikhathi wababona ukuthi nabo bafuna ukuwina njengoba ubona izinto zimi kanje lapha ebhodini score indlela elishesha ngayo lebhola icon yabona angathi ke kuzofuna insizwa zisebenza kuzomela sisebenze kodwa ke ibhola ke lizobuya ke lisose lapha esingeni center 1 Durban 1 Mbumbulu 1 Mbumbulu 1 Durban bafuna ke manje ukwenza iplan ne solution ke manje ibhola ke lapha ke manje esingeni center Elizothosa ke manje asibone nalithuba futhi walibamba ke ugoalkeeper yena ke usiphelele emathonsi uyalifuna uPrince Hlela ufuna umkhizi nangu Dutchman wasebenza liyansizwa lapha uDutchman bese kufanele la bhola uDutchman ukuthi akafuna uqinisa amabhola akhe kanti mangasazama ukuthi awaqinise ikhona into engenzeka ngoba uthi meshaya icross ibhola libuye kahle kufanele azame ukuqinisa wakhoza ke unompempe lapha eliphosile ke uDutchman elifa phakathi kwenkundla uthi akube khona ke i-foul throw ibhola ke lizobuye ke lisusu ke manje usibonisa uDlamini goalkeeper ke uCebo Nzimande eliphosile ke manje nango Dominic Do elivala ke uDominic elibuyisela ke manje ngapha ke manje kuxolana ikhuzwayo base bemthathela nango Dominic Do banethuba nazo sibone Shange walishaya phakathi uShange igoli lempumbulu uyabona uShange lo onemkhuba kakhulu uShange ngoba uqala ubona ukuthi ngathi abadlali khona ispace unako ukuthi antshontshe mase yakwazi ukuthi alishaye igoli nje ubona igoli laShange nalo lele lingena igoli belinganakekile obengeke uzusho ukuthi lizohlela phakathi ngoba ukhipha ngicabanga ukuthi la bhola betshe lizodlula lidlule ngenhla kwepali lavele langena phakathi sesikhuluma ke manje ulimo lihlukile lishintshile ke manje izinto ebhodini Chuwa Mbumbulu Academy wana beDurban 2 Mbumbulu ibhola lisusa center asibone Dutchman eliphakamisa mnanto Dutchman elibuya ke ngashe ngasokudla ucele ezoDlamini asibole ke manje uShange eliphosile ugoalkeeper Nzimande liyabuya ke manje ibhola basebeyisunduza ke liyansizwa yakhanyile asibone futhi ithuba futhi lashaya epalini ibhola lakhe ke uDlamini yabona uDlamini mengabe uDlamini benoShange banakele kakhulu ngoba ngishilo ukuthi banalento yokubonana uDlamini uyambona uShange kanjalo noShange uyambona uDlamini and bahamba bo2 bahambisana banikezana ibhola likwazi ukuthi lihlale phakathi icombination yasebenza wathi lishake manje yena ke uThembelani Shange ibhola ke laphuma phezulu kwepali yabona ke manje izinto ke manje zishintshile la eSouth Beach eThekwini Mbumbulu Academy 1 Durban ibhola ke lisobeka lisuso ke ugoalkeeper usiphelele ke umfoka amathonsi umdlalo ke umile uyakhoza ke unompempe uma ngabe ngibuka isikhathi lapha siyahamba ebhodini kanye futhi nawo amagoli la kodwa sinethemba lokuthi abafana beDurban basazokwazi ukuthi bakwazi ukuthi bakhave ngoba vele kusayisombe sokuqala lesingenza mhlawumbe esombeni sesibili kube khona ushintsho kodwa mangabe uthi uyabheka isikhathi ebhodini vele isombe sesibili sesizophela okusho ukuthi lapha esombe sokuqala sesizophela okusho lapha esombe sesibili mhlawumbe sebengazama ukuthi bashaye mhlawumbe lokukhavisa kodwa ke mhlawumbe kodwa ke ngoba ibhola liyaginqeka kusangenzeka noma yini mntaka Mnguni
umdlalo ke umile ke manje la eSouth Beach eThekwini ngathi ke kuzothi ke kube sekulungiswa inkinga kencane elapha enkundleni uma ke beqeda ziyobe seziyabuya ke manje zibe sezigadulisana ibhola ke kodwa ke lisobuye lisusa abafana baseDurban elizosusa ke manje ugoalkeeper la khona ke usiphelele ke umfo kaMathunzi enza lento ekuthiwa ke manje ibuya negama elisha la kuthiwa goal kick. Usiphelele Mathonsi mengabe iphonsa wenza sure ukuthi uyiphonsa ihlale kuyena umdlali. Uliphosile kodwa ke ibhola lapho umecele ephala imcezile ke kulokho uhlela libuya ke no goalkeeper ke manje uceba unzimande eliphosa ke manje ufuna abantu futhi hayi khona le ndoda ke yashaya ifirst touch yena ke uphelelane ukhanyile. Uyabona umdlalo onzima kakhulu lona uyabona ukuthi ushubile lo mdlalo ngoba nangu Dutchman madoda uliphosile ke ibhola amceza ugoalkeeper kodwa nhlanhla le walibamba ke ugoalkeeper liyabuya ke manje ibhola lisobuya ke lisuswe eselizosuswa ke manje abembumbula academy liyaphosa ke manje eneza liyansezwa ke manje yaDlamini enjani Dlamini unesupport ka goalkeeper elibuyisela konzimande eliphosa umphephetho wakhoza unompempeme. Uyayibona umuntu akamnguni lento eyenziwa uDashman lapha na ibhola elisakhipha ukhipha licishe limenqa kanti kuzosiza umoya ukuthi uyaqhamuka vele bazohlangana nale ibhola wakwazi ukuthi umoya ulibuyisa ibhola ukhipha sekwazi ukuthi lifice ngoba bese lihamba kancane kodwa cishe uDashman wadala ingozi. Cishe ke lidla ngempela umkhonto ugwaze ekhaya kodwa nango ke manje futhi yena ke uDutchman eliswatha ke manje ibhola lapha esingeni sesenta isikole ke sisami kahle nje sisasho njalo sathi Chumbumbulu Durban 2 imbumbulu benza ushintsho ke manje abasembumbulu bakhipha ke manje bafaka ke uMinenhle Choncho bakhipha ke liyansizwa ke manje uThembelani Shange. Uyazi likhona into engiyibukayo lami ngoli mangabe ngithi ngiyabuka bakhipha uShange okuyena umuntu obekade esazoshaya amanye amagoli ngokubona kwami uyena umuntu ke lekade kufanele bamonge yena uShange kanye noDlamini kodwa kasithemba ukuthi unumber 6 wayo iacademy ikhona into ezokwenza kunumber 6 uMinenhle siyathemba ikhona into azoyenza. Asithemba indoda engenile ngempela kusho ukuthi kodwa vele usangabuya vele ophumile uyakwazi ukuphinda ubuye asiboleke nanje insizwa ke manje ngeneze sapho egqoke ke ujersey number 6 uMinenhle Choncho walibamba ugoalkeeper eliphosile ke manje yena ke uMathunzi yahamba phezulu ibhola walifika kamnandi ke usibonise uDlamini liphosile ke manje uPrince Hlela alibamba phezulu ibhola yena ke uXolani asiboleke manje ibhola liza ngapha ke manje komkhize unesupport now uXolani wenzenjani ke manje nango Dutchman madoda Thoma nekudol shaphakathi. Yabona lapha lela nkunzi lela goli lela inkunzi yegoli eUdominic Doli imfice kahle futhi lamfica eyedwa lathi manifika lahlala kuyena onyaweni waselithatha elifaka phakathi entanjeni igoli elihle kakhulu laba bafana. Uhlelelisha nje akadingi ngisho ukuthi azalitraphe first touch yakhe ngempela walibethatha nje walibeka lapha ekhoneni ingakho ke manje sikhuluma ulimo olufanayo sithi Thuwa beMbumbulu Academy Thuwa beDurban ibhola ke lisobuya ke lisusa lapha esingeni sesenta uyena ke uphumlane ekhanyile wayo ke imbumbulu uthosele ke ukhanyile shaya first touch elibisela ngapha ke manje uyena ke usibonise uDlamini aselibamba uXolani Hlela elinezo goalkeeper eliphosele ke ugoalkeeper ke uMathunzi ufuna uhlela asibone Hlela ke manje elifusa mnandi ohlela une option na uzonze njalo ngamnika uDominic Donald ithuba phezulu kwepani. Uyazama ungitshontsha umuntu akahlelo ubekade ethi uyantshontsha lapha nethi ufuna ukuzuma ukhipha lapha ya umuntu akanzimande kwadlusha ukuthi umuntu akanzimande uyayibona ingozi ngokomthetho ke la South Beach uma umdlalo umile nesikhathi esimile base bemshiya ke ngempela wasebenza ke futhi uDutchman bebemshayisa evula vali eshayisa lensizwe sala ngeneze sapho asibone ke manje ibhola likaMkhize esingeni sesenda une support ka Dutchman asibone Dutchman eclasha amnandi futhi ufuna umkhize walishaya phakathi ukhabazela. Uyabona la angazi ukuthi bekade kwenzakaleni ngabe ukuthi bebekade bengamaki ingane abembumbulu academy ngoba ngisho kodwa babe nokudembesela ngoba bebeyibona ihamba kancane ilotuzana la ibhola uSiyabonga Mkhize bephaselana kanye naye uDashman kanti uZavelani Ntshontsho Siyabonga alifake phakathi livele likhali 3-2 score la eSouth Beach eThekwini Property Soccer League phakathi kwamaqembu amabili iqembu leMbumbulu Academy neqembu leDurban Beach Soccer Club umkhize ivala inkundla bathona umpemba siye ekhefini siyophuza iCoca-Cola. Support this league is going to grow because of you and the supporters. Let's come in numbers and support this tournament. This tournament belongs to all of us, the people who live in this country. Let's make sure that this beach soccer league, it becomes professional through the support
of the supporters and also through the support of our sponsors. So to all the people in KZN and all the people in the country, please, let's take this professional beach soccer league serious so that other countries can see how professional we are in terms of our beach soccer league, so that we can have players who are representing us in COSAFA beach soccer tournament and also in the World Cup beach soccer tournament. To all the supporters, please don't forget, every Saturday we'll always be here, South Beach. Every Saturday, sponsors come and see how beautiful this soccer league it is. So I'm saying to everybody, please, let come in numbers and support our professional beach soccer league. Thank you very much. Coca-Cola, thank you very much. Wololo, thank you. Nyabonga, wololo, tango. La eThekwini kwi-Pro Beach Soccer League phakathi kwamaqembu lawo mabili, iqembu leMpumpula Academy neqembu ke leli Durban Beach Soccer Club. Hamba phambili ke manje ngo-3-2 iscore iqembu ke leli layo ke futhi iDurban. Naku ke manje benza ke ushintsho abayo ke iDurban Beach Soccer team bakhipha ke manje uXolani Hlela, bafaka ke manje uChilonzo Obiama insizwa ke yaseNigeria esemkantshubovu ke kuyona ke iBeach Soccer Club ndoda yamadoda. Uyabona la muntu kaMnguni ziyabuya ke njengamanje kanti bekade kuyiMbumbulu Academy okade uhamba phambili, kodwa sithemba ngabe seziya ekhefini iDurban Soccer Club yona bede seyihamba phambili ngo-3-2. Yabona njengamanje ke manje izinto zimbi kuMbumbulu Academy, kushubile ngempela. Kusho ukuthi ongayiqambi ingakazali asibonela ngodlamini ke manje unethuba futhi eyibuyisele emumva ke manje uyena ke uXolani Khuzwayo uBafu eshaya ibhek pass uBafu enze njani ke manje ibhola lika goalkeeper leza ke yena uCebo Nzima nje eliphosile ke manje na walibamba nangu goalkeeper ethethe ibhola madoda. Ukazi uthini uNompempe kuyangozi la ngoba bathi khona ngithi nami lento umuntu kaMnguni lapha ngiyasola ukuthi khona into enzakala, kodwa ke nangu uNompempe vele ethule ngasho lutho. Ngathi ke khona bakubonile ke la ukuthi akulona babona kahle ngoba bakeduze ke bona asibone ibhola lika Dutchman waleheda ke uDutchman laphumela ngaphandle ibhola 3 Durban 2 eMbumbulu Academy bengithi igoli. Uyabona lapha ngeke leyanto kungazi lapha, kodwa ke sazi mhlawumbe isazobuya ikhulumise ngelinye ilanga asazi, kodwa bekubukeka ngazathi igoli, kodwa ngoba uNompempe kanye nabasizi bakhe abasho ngolutho okusho ukuthi cha kulona igoli. Namba abadlali bengacomplain, kodwa no goalkeeper ngalisusanga ulibeke nje lapho wazwa lisukumisa ngemva kwesikhathi okusho ukuthi icon shoot belingelona. Asiboleke nale ibhola lika Dutchman elezo goalkeeper, asiboleke manje ibhola leza ngaba icon ese omphusha, kodwa ke uNompempe uthi play on baphushe ke usibonisa oDlamini lizobe liphosa uDutchman oqoqa uJazz 10 wayo ke iDurban elibuyisela ke goalkeeper nango uCebo ke manje yena ke uMathonsi eshintsha mnandi efuna uDominic Do elibuyisela emumva ke uDominic naye ke badlala i1-2 ke manje abasabe abaseDurban asibone nango Mkhize eDlamnandi nezo Dutchman une-support ka-goalkeeper uDutchman waselibamba ugoalkeeper. Bayathetha ke manje abaqeqeshi bafuna ke manje ukuthi apress bafaka ke ipressure lahamba ngalodwala ngebhola laze laphumela ke ngaphandle. uDominic Dobe noDutchman lapha babuye badlalele endaweni embi lapha emuva ngakukhipha lento ekuyiyona ezodala ukuthi kugcineka sekwenzeka ingozi lapha. Funa abantu mabethola ibhola bakwazi ukuthi bayiphushe ongcono banike Siyabonga Mkhize, uSiyabonga Mkhize masenika Obiama ke mhlambe ngase kulungeke. Uliphosile ke uCebo Nzima nje yena ugoalkeeper lapha labuya kuyaliphonsa futhi asiboleke manje banethuba na walishaya phakathi madoda liyansizwa. Angazi lapha nakwenze njani. Uyabona ilensizwa le unumber 6 obekade eshintsha yena uShangu uMinenhle Chonco. uMinenhle Chonco. Yabona uMinenhle uthe mengena vele kwazi ngalesa sikhathi lesa ngesombe lesokuqala ube ubonakala ukuthi ufuna igoli kanti vele khona igoli vele alishayele kuyilona igoli leli lesibili. Yabona manje uyacindezela kakhulu. Fred ke manje iscore ke manje shintshile ke bhodini 3-3 Mbumbulu Academy 3 Durban ibhola ke lisobeka lisuso lapha esingenisa center elisuso ke manje uDlamini enezo icon ubethi yazama ke oBoyama. Obiama uhlakaniphile ubekade ethi uyabantshontsha kanti futhi bazombona, kodwa lapho ukhipha bekade lizomudla ngoba nawo ukhipha ubekade engalinaka ngangako belihamba phezulu lidlule phezulu kwabo abadlali kube lithe lidlula phezulu kwabadlali lehla kuyena ukhipha bese kuzonakala kube ingozi. Uyena ke uChilonzo Obiama weDurban bethi uyazama ugoalkeeper athi uyadembesela lapha. Uyabona ibhola libamba nje angathi uyakhululeka kanti ke libuye libhambe kabuhlungwane ehlabathini asiboneke manje nango Dominic Do ishoti ecele kwepali.
uDominic Do lapho ubekade ethi uyazama futhi ukumtshontsha ukhipha bona labadlali beDurban banakele bazama ukuntshontshana wasebenza ke yena ke uDutchman beliphoso ke ugoalkeeper ke manje yena ke ucebo nzimande waseliheda ke uDutchman against ke leyansizwe eshaya igoli ekuyena ke umine Nhlomfo kaChonco eliphosile abafana bembumbulu elifa phakathi kwenkundla nango uDominic Do elifrika kamnandi ibhola libuya kuleyansizwe kaChonco hayi khona bamemeza abantu kodwa hayi uNompempe uthi play on ibhola ke lika goalkeeper khoza ke uNompempe laphana lela bhola leliyana bekade kugqamile lapha kucacile ngoba bekade kulishaya ngakuyena uNompempe eduzana umdlali ubekade eduze kwakho uNompempe lapha befanele ashaje kanti nabasizi bakhe bengade beyibona leyanto kodwa bazange bakwazi ukuthi bashaje asihlambe ngelinye ilanga isawuphinde ikhulumise kodwa ke asazi mntakamnguni ibona abajajayo 3 Mbumbulu Academy 3 Durban Beach Soccer Club la eThekwini South Beach ibhola ke kwelika banana kahle phansi eThekwini eGagasini ezobuya ke ibhola lisosoke manje ugoalkeeper usiphelele ke Mathionsi edlamnandi uMathionsi eliphakamisa ibhola waselibamba ke ugoalkeeper ucebo nzimande umphephetho ke ugwala wenzenjani ke manje izothena leyansese eligqokishe number 12 okhanyile base bemthathele ethathele umkhizi asibone ke manje nango Dominic Do asibe icon bokuDutchman boBhema ebese bemvimba asibone futhi nalibhola like manje likakhanyile asibone khanyile edlamnandi baphathi wenkundla ufuna abantu ufuna uDlamini nango uDlamini phezukwepali uDlamini uyingozi uDlamini kodwa kuyabonakala ukuthi ke manje akasekho uShanga umuntu kade behamba kahle naye uDlamini ngoba ubeqhamuka ngale uDlamini kanye noShanga aqhamuka ngale ohlangothini lesidlo lokudla bakwazi ukuthi bahlasele lingene igoli benza ke manje ushintsho ke abembumbulu bafaka ke insizwa egqoke ujersey number 8 uBokley Mthembu bakhipha ke manje insizwa ke uPhumlani Khanyile egqoke ke ujersey number 12 abaya ke imbumbulu ibhola ke lisobuya ke lisuse noma kunini elisobuya ke negama lesha kuthiwa ke goal kick nangomkheze Khamazela asibone Mavovo une support nawo Mavovo ezo Dutchman asibone Dutchman uyabona usiyabonga Mkheze yena ke uKhamazela esebethatha ke imbola babili abempumbulu wagoza uNompempe uyabona lapho siyabonga Mkhize ugange kakhulu lapha leyanto ayenze lapha nebhola uqalwa lipathimene ngabe liphasela uDutchman waliphasa kancane kwaphoqa ukuthi uDutchman akazama ukuthi aphuthuma ahlangabeze kodwa kube belitholile umdlali weMbumbulu Academy bekade kuzonakala kanti uMinenhle uyinkinga uyingozi kufuneka ngasonke isikhathi uma ngabe uzoshaya ibhola ngoba uqondene kakhulu kanye naye vele usiyabonga ulibele efike njalo usiyabonga uthwele umzimba lapha ngenxa yaMinenhle angathi ke bamthenteleke lapha yena ke usiyabonga Mkhize ingakho ke uNompempe libeke manje ibhola libekezwe ebese ke libekwa phansi elizobekwa phansi ke manje libhekene naye ke usiyabonga umfoka Mkhize uKhamazela ogqoke ujersey number 6 kona ke imbumbulu asazi ukuthi uzolenze njani nango uNompempe angathi ukhuluma namadoda uthi awahlehle ke lapha asibone ke against ugoalkeeper ubhekene noCebo Nzimande ithuba walibamba walidedela walibamba ke uCebo Nzimande uyabamba lo keeper lo weMbumbulu Academy uCebo Nzimande uyazi lifika nje futhi lihlale kuyena ngqo kodwa ke ubekhahlelile usiyabonga ngoba ubekade ethi uyamtshontsha ukeeper ethi ufuna ukulishaya kwadla ukuthi hayi ke uvimbile uCebo Nzimande uyabavalisa ke manje uBhema asibone le nje support insizwa yaseNigeria ayinayo support wenze njani uBhema lapha ke manje ethi uzosingisa senda elibuyisela ngapha kuDominic Do asibone Do ufuna uhamba nabezwa basebemvimba ke uDominic Do uvinjwa ke lo mfana ke manje uBokley Mthembu asibone ke manje ipolisa ngapha hayi khona lensizwa sanda ngena ke gqoke ujersey 6 uMinenhle Chonco asibone nango uBhema ebese bemvimba asibone nango uDlamini hayi manje yabona bhola amtshelekwane uDominic Do noBhema bayafundzana ke manje ibhola libuyeleke noDlamini ke manje enjani usiboniso elibesela kugoalkeeper elibamba ke uCebo Nzimande eliphosa futhi uCebo lesangapha ke manje banethuba bempumpulu hayi khona nango Dutchman elibuya ke manje noDominic Do ufuna uBhema Chilonzo asibone Chilonzo uBhema ushayisikaza uyabavalisa unethuba na uBhema phezukwepali uyabona leyansizwa le mangabe uthi uyayibheka le uMinenhle umuntu akaChonco kukhona into ayishayele lapha yana ngathi bayaphambile nebhola belishaya emuva lapha licishe konakala kwadla ukuthi ke bavimbile lapha ukeeper emuva nalike ibhola likaMkhize ke manje edlalisa kuDominic Do esingenise senda ufuna uChilonzo uBhema akanayo support hayi khona uMkhize akayenzanga ke follow up lapha ibhola ke lapha umela ke ngaphandle bathi ibhola ke alibuye ke manje liphoswe elizophoswa ke manje angathithi ke
unompempe ke babonisana ke la nangokhuzwa ubafo eliphosa mnandi ubafo elibuya ngapha ke manje hayi khona sesala phansi ke le ndoda yakachonco asiboleke manje ibhola likaMkhize eliphakamisa uMkhize eliphosela ku goalkeeper uyena ke manje uMathonsi nango Dutchman asibone Dutchman elibuyisela ku goalkeeper libahamba ke goalkeeper embumbulu uliphosile ke futhi babeli kuye wasebenza uDutchman. Yabona uma ngabe uthi uyabheka umuntu akamnguni lapha yana abantu okuyibona sebenika ingcindezi iDurban South iDurban ilaba bembumbulu academy yabona unumber 6 uMinehle umuntu akachonco kanye naye ubanele umuntu akamthembi bona abantu asebedlalisana ngempela manje abahlasela ngempela phambili. Ibhola ke lenza ifulo lapho ke manje nango Dominic Do phezukwepali uDominic Do beshaya enye into lapha ngempela ukube izange iphume phezukwepali iqonde engqo ukukhipha mengeke ukhipha ayibambe ibizophunyula ezandleni ingene. Umlando ke uyaya ke manje ukhula kuyona ke Bishop nango Dominic Do futhi hala selemceza ke ibhola kuloko une support futhi kaMkhize hoyi khona laselimceza uMkhize futhi asibone mina enhle qonqo la Shaka Bright ithuba kuzwayo ecele kwepali. Hey yabona lapha na uMinehle uyabona uMinehle uyahlupha lokhu engenile ngesombe lesokuqala kade ekhipha uShange uMinehle uyahlupha ngoba uthe engena kwashaya igoli kanti namanje futhi isombe sesibili lela goli lokukhavisa igoli leli elikhandwe uyena futhi uMinehle uyinkinga. Isikosele usimeka njalo ebhodini 3 yabembumbulu academy 3 yabeDurban eliphosele ke manje ucebo nzimande eliseke indoda esanda ngena ke manje benze ke ushintsho bafike uThembelani Shange okuyena komvuso onyamazana ungenile ke manje ibhola liphosiwe ke manje Dominic Do nango Dutchman madoda amcenza oBeyama. Yabona oBeyama lapho ugange kakhulu ngoba ubekade yedwa engekho umdlali okade emqinile befanele ame oBeyama acisha ibhola maselishaya phakathi kanti futhi nalela goli siyalikhalela lela goli uMinehle belishayile lapha kanti lizofika lapha ukhuzwa angalicisha vela athi alishaya lapho maphezulu kwepali nokhuzwa udlale ngethuba la kodwa ke ibhola lapha ke manje nango Minehle une support ehlangale manje kwenza ukuthi hayi khona lamceza ibhola laphumela ke ngaphandle ibhola likakhuzwayo ubafo. Yabona ngala uma ngabe uthi uyabheka la kweMbumbulu Academy uyahlupha uDlamini aphinde ahluphe uMinehle kanti futhi naye ubanele Mthembu uyahlupha ibona abantu abanika kakhulu ingcindezi iDurban. Uyakhoza ke unompempe uthi madoda ngiboneli khulu anibuye futhi nelapha ekhefini ophuza ama Coca-Cola nama Powerade kuningi senikwenzile madoda ziye ekhefini nje 3 yabembumbulu 3 yabeDurban. All the supporters, please don't forget, every Saturday we'll always be here, South Beach. Every Saturday, sponsors come and see how beautiful this soccer league it is. So I'm saying to everybody, please, let come in numbers and support our professional beach soccer league. Helayano, Kitabayeo, Kalegateo, Rebakena. Thank you very much. Coca-Cola, thank you very much. Ololo, Kalegateo, Rebakena. Thank you, Nyabonga. Ololo, Tango! To show who's these are our heroes. About push out like the big time you don't find 10 not December. See Bala is in 100, see Bala 16 days of activity. That's what we want to know to gender-based violence. He was at the background the whole time. The whole time, giving the stage to ladies, who's buying the he was there. Gentlemen, we are about to crown him the king. We want to give him his space.
uyenze into ayithandayo, which is to dance. Uyakhona udansa amapiano? Where are you from? Umananda. Inandi Nkosana Moses in the house. Now here's it to the beach. Right now. Try ladies on there, try ladies on there, try ladies on there, try ladies on there.
kwepali uDlamini ube namatata laphana lela bhola bekade kufuneka lishaye kahle nje lifike lihlale kuyena ukhipha kodwa ke walishaya lapha uma phezulu ke kodwa sinathemba lokuthi hayi mhlambe ingasibe khona iwini komunye wabo uyathetha ke uhlele bamvalise isithini esinodaka nangomkhizi ezokhela iDutchman eDlamnandi Durban nangokhela iDutchman ithuba obheyama alivimba goalkeeper khona kick njengoba ngishilo nje emnguni ukuthi uyasebenza ukhipha weMbumbulu Academy ucebo umuntu akanzimande uvale ngempela lapha emumva noma emdlile lamanye amagoli kodwa yena uyasebenza akubonakala ewumuntu ongafuni lutho lapha ya emumva bengithi kuzoba ikhona kick kodwa uNompemba kube goal kick alikothi ibhola libuyele lapha esingeni sesenda wenze njani ke manje ukhozwayo hayi bamvimba koBafo ibhola ke lizobuya liphoswe ke manje ukhozwayo eliphosile futhi uBafo elifanga phakathi kwenkulu asiboneke manje nangoBheyama hayi khona base bemvala koBheyama wayo ke Durban nangoDlamini elifeza mlando ufuna ukhanyile nama ngalodwana ke ibhola nangoKenley Dutchman uliphosele ke uKenley uliphosele ke manje na ke oBheyama asibone ke oBheyama ulindele isupport uhlela ufuna ibhola uhlela wenza irun umkhize asibone umkhize ke manje akana isupport uvalile ke ukhozwayo wena ke uBafo eDlamnandi ke manje ibhola hamba phezulu walibamba ugoalkeeper eliphosele ke ugoalkeeper ufuna ngapha koDutchman waselivimba koDutchman nangohlela asibone uXolani ehamba naye koXolani ufuna indlela bamshiya phansi uXolani yabona ke labekade behamba ngempela uShange kanye naye uXolani nako sebevele bemthela phansi ke asithamba ukuthi ke khona into engase yenzeke kule free kick ekuyiyona ebukeka ngazathi izoshawa uyena uXolani bengithi uNompempe ke uzokhipha ke ikhadi ke la insizwa vele yamguba nje wasesala phansi ke uXolani egotshwa ke Iliansizwa egqoke ke ujersey number 10 uyena ke uShange ibhola kodwa kathi alibuye ke manje kube ifree kick for iMbumbulu for eDurban for abafana baseDurban for abafana baseMbumbulu Academy ibhola lika Prince uXolani ehlela asibone ehlela futhi grass card ecele kwepali yabona lapha ngazi ukuthi kwenzakaleni kuXolani umuntu akahlela ngoba uvela ushaya ibhola olishaya eceleni la ngake liye lizame nokuthi nje liye kukhipha angazi lapha bengabe le free kick lebe kuyi free kick okufanele kube yona abazama ngayo ukuthi bazama ukuthi babuye ngoba ilokhuzana ize kabi uMbumbulu Academy sikuthi 12 minutes okugcina ke manje ibhola ke liyabuya ke manje libanje ugoalkeeper yena ke manje uNzimande eliphosile ke manje ngapha kuDawudi hayi lasemcezo Dutchman belithola uDlamini nangu Dutchman elibenda umlando libesela kugoalkeeper nangu goalkeeper ke manje uliphosile ugoalkeeper lethola abantu futhi ethola umkhize esingeni sesenta uKhamazela unesupport kaHlela ebese bemvimba baningi kuye uChonco asibone noDlamini wasebenza uhlela yabo lento yenze uDutchman lapha emuva ukuthi ukhipha umnika ibhola uyalihead ubuyisela kuyena abadlali bekhona boMbumbulu Academy kube lapha bebelithatha abadlali boMbumbulu bekade kuzanakala liphinde lihlale khona ezintanjeni usele phansi ke uThembelani ke manje angathi ke uNompempe uzothi ke abize abosezwe lokuqala lesethi ke i-first aid ngoba ke insizwa egqoke ke ujersey number 10 uThembelani ke Shange uyeke olele phansi ke lapha isikoko sisasho njalo for abaseDurban for abaseMbumbulu for iMbumbulu Academy for eDurban Beach Soccer Club la eThekwini South Beach eThekwini phansi eThekwini eGagasini kwele kaBanana insizwa ke elele lapha phansi ingasuma noma kunini Ngubo okusho ukuthi ulimale kakhulu ulimele kakhulu lapha ya uChonco ngoba uyabona ukuthi kunzima ngempela naku bemthatha bephuma naye ngaphandle ulimale kanzima lapha ya ulimale kanzima iphumela ngaphandle ke indoda etheka thinteka ke uShange bafaka ke manje uphumlani Khanyile nango Dutchman ke manje ulindele support ku goalkeeper kodwa kwakhetha unika umkhizi ke asibone umkhizi uthole njani hayi khona wakhoza ke uNompempe ukhozama usiyabonga mkhizi uthi ibhola kangathi ithela phumela ke ngaphandle Ephoswe ke manje ibhola sibone soDlamini lihamba phezulu alivimba uDutchman asibone hayi khona nangu umuntu eshaya empini webig imbazi khona nangu uMathothe lithatha ibhola elibuyisa ukhipha elizama
ukuphonsa phambili asithembe ukuthi kuzohlala kubona abadlali bakhe. Yithi sibone kodwa ke manje ibhola lika Chilonzo Obhema esingenisesenda babeli kuye uyazabalaza Obhema kuzo Hayi uNompempe. bekade sengishilo impela mntakamnguni ukuthi ngeke phela uNompempe angayishaje into enjeyana ngoba ulokhuzana lapha uObhiyama uvele wamdusha nje edusha umdlali lo uMinenhle wavele wamthela phansi bekuphoqa ukuthi lapha yana uNompempe ashashe futhi mina ngokwami bengithi mhlawumbe khona ikhadi lizaphuma. Esele phansi ke indoda engasukuma ke noma kunini ke manje ibhola ke lizobeka ke libekwe phansi libuye negama elisha ke manje abathi free kick elitsosiswa ke liyansese egqoke ke uJ6 uMinenhle ke umfo kaQonqo awuyona ke sele phansi saliswa ke liyansizwa yakaObhema u4 abempumpula academy ufowame Durban Peace Soccer Club ibhola ke lizobuya ke lisuse eliyansizwa kaQonqo sihamba isikhathi ukhumbule ke la eSouth Beach eThekwini ngomthetho wa Peace Soccer isikhathi masimile ke nomdlalo komile asibone ke manje ibhola ecele kwephali. Uyabona uMinenhle uyinkinga buka nje ulisusa kude kanjani uthi ulisa phambili buka lapha cishe futhi ukhipha lamuhla size kona ukuthi lizama ukuthi liphume eceleni kodwa ukhipha bekade enganakile lapha epaleni. Usiyabonga Mkhize ke bethu uzama ke goalkeeper uzama ke ucebo Nzimande umphephethe omkhulu ungwekazi asiboleke manje ibhola lika Khanyile wasala phansi uKhanyile nangohlela ethi yaliqelisha uhlelo libahamba ugoalkeeper. Unzima kakhulu lo goalkeeper wayo eMbumbulu Academy uyinkinga kakhulu ucebo uNzimande uvimba ngempela noma emadla amagoli kodwa uyabamba bo. Nangohlela ke manje lapha esingenisesenda ufuna support balobe mbhekile ke uMinenhle Dlamini asiboleke ibhola lika goalkeeper une support ka Dutchman wasemnika vela ngathi ungizwile asibone Dutchman okay Dutchman ufuna ukulivusa ke ukhele Dutchman eDlamini futhi efuna umkhizi asibone umkhizi washaya ivula vala wango Dutchman une support ke manje Obhema walishaya phakathi uChilonzo Obhema. Uyabona lapha siyabonga uDutchman uyena odale yonke lento ukuze akwazi ukuthi uObhiyama athole ibhola alishaye phakathi usebenze kakhulu uDutchman lana. Uyazi wengubo bavele balibeke phansi ke manje abeDurban bathi asize no plan B balinje chu base bangasaliboni ke abasempumpulu lathola ke manje uChilonzo Obhema insizwa ke yaseNigeria yalinebesele nethini. Hayi lento kade beyenza mngoni ibhola lihamba phezulu uDutchman bekade ganga ibhola bese balifika kuyena uyalithatha uyaligenda liqumuze le phezulu okusho ukuthi abadlali selizobafuna lizitholele bona manje sebeyibonile lento ukuthi leyo kudlala ibhola phezulu sebelidlalela phansi futhi iyabasiza ngoba sebehamba phambili manje uyabona iscoreboarding sihle kanjani. Ulikhiphele ngaphandle ke uChilonzo Obhema naye on goal futhi ka Dutchman wasebenza ugoalkeeper asibole uQonqo wakhoza uthena uNompempe bafuna ke manje kube ke handball kodwa ukuthi uNompempe hayi ball 20 akube play on wakhoza uthi khona kick. Uyabona uDutchman ade simncoma nje manje kodwa futhi secishe futhi wenza ilokhuzani on goal lapha yana angazi bekade kwenzeke kanjani kodwa umuntu okuyena obadidisa kakhulu yena Minenhle lo okuyena obahluphayo. Ube yakuzi bezokutshela nami nginamaphutha ami ubethu uyazama ke ukhabazela eshaya ishoti ke lapho maphezulu kwephale wayo ke eDurban. Uyabona lapha na uMinenhle noDutchman nangiya esengena futhi noShange lapho uzama ukuyompintsha uyabona mangabe wahlangana uShange noMinenhle kuba khona into eyenzakalayo umonakalo oba khona yabona sike sibone njengamanje ukuthi ngempela kuzokwenzakalani kodwa ngiyasola ukuthi mhlawumbe kungenzeka lingene ngoba uyabona ukuthi iyahlupha uMbumbulu Academy. Bayaphoselana ke manje ugoalkeeper bhola Mtshelekwane uManqa Kusana asibone nangohlela eshayira card eshiya mnandi indoda asibone ngomkhize wasebenza ugoalkeeper. Ngishilo ngathi wemngoni uyavimba ukhipha woMbumbulu Academy ucebo uNzimande uyambona ukuthi into azenza noma amagoli emadla kodwa yena uyabamba buka nje into ayibambile njengoba befanga ngabe liyagoli liyamudla bakhavise kodwa kufanele ngabe liyamudla lelagoli kodwa wakwazi ukulibamba. Ugoalkeeper ke waliyeka ke ibhola ke lazela ke phumela ngaphandle kumele libuye ke manje ibhola lisusuke manje abafana beDurban Peace Soccer Club asibone Mkhize uyena ke manje osiyabonga wenjani captain ke manje enzenjani Shindot yenjani nesupport kahlela uMkhize hayi khona wakhoza uNompempe uthi uNompempe ngathi ibhola ke liphumele ngaphandle eliphosa ke manje oDlamini ufuna uQonqo yazabalaza uQonqo wasebenza ugoalkeeper usheshe wathayima kugoalkeeper waphuma ke uMathonsi asibone nangohlela oke washaya irakhathi ensukwini asibone hayi khona
uthi unompempe ke uphelile ke umdlalo. Hey uyazi lo mdlalo lona bekade ngubhekile ngithi ke isikole sizophela kulingana kodwa indlela ophele ngayo ngoba phela lamaqembu bekade eshisa omabili yona iDurban Soccer Club kanye nawo uMbumbulu Academy. Alright, sibonile kumdlalo ukuthi uhambe kahle kanjani between Imbumbulu Academy and Durban Beach Soccer Club. And right now I would love to call ucoach weMbumbulu Academy to come forward. Sizoza ukuthi yena lo mdlalo wanamhlanje njengoba umdlalo uphele ngale ndlela ophele ngayo ubone kanjani. Coach siyakubingelela futhi siyakwamukela. I must say it was a tough one. We just want to find out ukuthi ucabanga ngale game. Your thoughts please. Ngiyabonga kakhulu ngiyabingelela nami. I-game be right ibimnandi and it was challenging kumnandi ukuthi udlale nabantu abayaziyo lento because you learn a lot as a team esakhula esafunda we are learning a lot so i-Durban team siyasibona i-structure sayo ukuthi ikhona yona so we are learning from bona as it defeats asithathe as it defeats we take it as a learning curve so i-game manje sijabule kakhulu. All right, you say you guys are taking it as a learning curve, but if I may ask, because the season is almost wrapping up, how long will it take for your team to learn? It's not about this season, kuthina kakhulu. It's about isikhathi eside esafuna ukusidlala la. So as much as the season is iphela, but we are getting there kancane slow nje sifunda kancane and sazoba surprise abaningi asifuna ukufihla lokho. So bangasibuka manje but bayabona ukuthi there is progress kwiMbumbulu Academy. Thank you so much, Coach. Obviously, you had said ukuthi progress and they are learning, and so I'm just gonna call upon Coach where DBSC nokuyiqembu lelike elwinile namhlanje going against Imbumbulu Academy, and I would love to welcome Mr. Shange. Mr. Shange, siyakubingelela futhi siyakwamukela. On behalf of Coach, please tell us your thoughts about igame namhlanje against Imbumbulu Academy. Igame namhlanje ngathi ngiyayihalelisela Imbumbulu ngendlela edlale ngayo isinikeza igame yangempela noma ngize ngicashe ukuthi abafana bambe bengekho right but nje labafana laba Imbumbulu bayakhula kwibeach soccer basinikeza igame yangempela namhlanje ngoba ubonile it was palm to palm bekore score so ngicabanga ukuthi amanye ama team manje asebaradi kwibeach soccer as 14 azidlalanga kahle. Ngeke ngisho sidlale kahle siwine ngescores nje ngoba igame yethu bingekho right because abafana bethu banama injuries bonke so besiba forced namhlanje but other than that it was a good game. All right, thank you, Coach. It was indeed a very beautiful game of beach soccer namhlanje, and thank you so much for coming through and also telling others to come through. Tina siyabuya futhi nangelinye iviki. It is a wrap from me and the team and everyone else. Don't forget we are PBSL, and that's a wrap for today. We're going to see you next week. Stay intact.